Kodwa sanibingelele le platform, abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni likaJesu. Ma ukuthi kwenzekile ukhona la kanti awukholwa, hlala phansi ufunde, ungaphithizeli. Ilokho esikuzele ezalanga ukuphikisana, asizelanga ukuprovelana ama-point, asizelanga ukuzonikeza sizoprovelana ukuthi unolwazi olungakanani. Kunento engihluphayo kulezi nsuku, cishe ngayishintsha itopic namhlanje. Uma ngcwele ibeka enhlizweni yami le ndaba yokuthi actually emabandleni esikhonza kuwona, ama-results avelayo kubantu esibashumayelayo a-negative, a-negative endlela exakayo. Kugcwala amabandla kodwa kugcwele omama bey'ngane, obaba bey'ngane, kugcwele abaphila emkipitweni, abaphila emjolweni, impilo yakhona. Ama-results evangeli esilishumayelayo a-negative. I think this will be the topic, ukuthi ivangeli silishumayelayo noma ngathiwa silimemezela kangakanani kubantu, but umphumela uyasikhombisa ukuthi emabandleni kugcwele inkunzi esihogo. Akudingakala uze uyiproof, uyabona nawe, ubona ukuthi kuqhutsheka kuyazalwa, ubona ukuqhutsheka kuyazalisa, ubona ukuqhutsheka kuyalinyazwana, kungena abanye bayaphuma. It's when you realize ukuthi the gospel that we are preaching is not a genuine gospel, ubona ngemphumela. This will be our next topic because noma ngathiwa uphika kangakanani, noma kuthiwa ebandleni lethu, but you realize masubuka ubona, noma kuthiwa sekuyoshadwa, ubona ney'ngoma ey'dlalwayo uma kuyoshadwa, ubona ngabantu abashadayo ukuthi man, ivangeli esilishumayelayo alikhiphi into okuyiyona yona. Ubona ngendlela izinto ezenzakalayo ukuthi no, I think something is not right. Siyoxoxa bafowethu. I think this will be the topic yangolwesibili next week. Sekukhona ne-wife, ungahixizi, yolala ikhombene. Matthew chapter 20 verse number 1. Topic yethu namhlanje uthi it is never too late, akakabi late to accomplish icebo noma assignment uNkulunkulu akunikeze yona. Kunesinye story engifuna sixoxe ngaso, uJesu enze example ngazo, enze example ngaso kuMatthew chapter 20, ekhuluma ngomfanekiso weyisebenzi awayithola ngekhathi engafani umnini wensimu, beyibuyisa eyibeka ensimini yokuzosebenza, kodwa uma eyikhokhela wayikhokhela imali efanayo, kodwa ingene ngey'khathi engafani. Ngiyafisa sixoxeni ngalokhu. So sizobuyela ku-Old Testament, sibuka abantu abathile uNkulunkulu wabasebenzisa ebudaleni babo uku-accomplisha icebo lakhe nabantu ebudaleni babo. The reason behind lokhu ukuthi in this kingdom akekho ufika early, akekho ufika early in this kingdom, akwenzeki. And then one of the things into ayenza ukuthi uJesu uma engena eJerusalem, iBhayibheli lami lithi walanda imbongolo. Uma uJesu wayelande ihashi, wayezosheshe efike eJerusalem. Inkathi ayolanda imbongolo, bamdlalela amasundu phansi. Ukube wahamba ngeenyawo, wayezofika early, wayezofika late. Wakhetha ukuthi kungcono akahambe ngehashi ukuze afike, ahambe ngembongolo ukuze afike ngesikhathi, ngoba in this kingdom lesi sikhathi ofike ngaso isikhona isikhathi esi-right. Vela konke okudliwe esikhonyana, uma uke wafika, ufika esikhathini esi-right, uthatha assignment, uthinta into, ubophe iy'qathulo, usebenza njengalaba abafike ekuseni, because in this kingdom akekho noyedwa wakhe wafika early, akekho noyedwa wakhe wafika late, kodwa noma ubani ofikayo in this kingdom ufika ngesikhathi. But okubalulekile ke kulabo abafikile ngaleso sikhathi si-right, ukusebenza kwabo kudetermina i-reward abayoyithola uma sebefikile endaweni yokusebenza. Yiloko siyokhuluma ngakho bafethu, koma bethu abasebabadala, kobaba bethu asebadala, nabafowethu abasebabadala abathi ngibona ngathi ngeke ngisakwenza. Khululeka, ufike ngesikhathi esi-right. I-assignment, noma ngeke ukwazi ukugijima njengabantu abasha ba-right, nabo bafike ngesikhathi esi-right, begijima ongangamandla abo. Wabona lento leyo yokufika ngesikhathi esi-right, ngizama ukukuchazela ukuthi ngisho no Samson, uSamson into wayedalelwe, sizathu sokuba khona kwaSamson kwakukubulala izitha, ukubulala amaFilisti. Kwaku-assignment kaSamson leyo kwasekuqaleni. Kwala noma emehle engasekho, kodwa i-assignment wayifulfilla, ngoba vele kwakumele afulfill i-assignment noma amehla khona noma ngekho amehlo. As a result, uma bafika bamfaka kumaphila la kwakucelebrate khona, kujatshulwa kube mnandi, uma edonsa amaphila ayekhona kulesa stadium, iBhayibheli lithi wabulala amaFilisti amaningi kunalawa wabulala ebona. My point ukuthi once wafika in this kingdom, once wake wamenyezelwa ivangeli, lafika endlebeni zakho, you are here right in time, ufike ngesikhathi esiright. Akwenzeki, angiphinde ngenza kwethu, akwenzeki in this kingdom. Mina anginandaba nokuthi usuka kuphi. Hayi bafethu, sizoxoxa ngenza kwethu, sizoxoxa, but wonke umuntu ofikile ufike ngesikhathi esiright. Yekela laba abanikhombayo, yekela laba bathi nihambe nayogila imikhuba, nabhubhudla ubusha benu, hambani nihambe niyophuza utshwala, nayobhema, nibuya senikhathele. Akekho ufike in this kingdom ofike ekhathele. Ofike manje, asikhuluma ngabasazofika, sithi ofikayo ufike ngesikhathi esiright. Akaze ake ngiphinde ngamemezelwe nomshado, akukaze kwafika muntu in this kingdom bese lithi izulu kulo ufikile kuthiwa ufike late. Ulate awusebenzi la, ulate uyosebenza uma ibandla laqoqwa ungakaze ufike, ila khona uyorealize khona ukuthi ngibe late. Kodwa uma usaphefumula, njengoba simemezela ivangeli, kukhona esithi simasimemezela kanje athi hawu kube ngathola lutho, usithole ngesikhathi esiright, but kume ekuthenini uyogijima kangakanani kulesi sikhashana esisele, kulesi sikhashana esisele unikezwe. So noma ngathi unikeze unyaka, lo nyaka lo ungasebenza uthola emqhele olingana nalabo abafike bana 15 noma bana 10 years bememezela ivangeli, nawe uqheliswa njengokusebenza, ngoba in this kingdom akekho ufika early, akekho ufika late. Kunabantu abafike early ngokolwazi lwethu emhlabeni, kodwa uma ubuka umsebenzi abawenzile udlulwa umuntu owusebenze ngosuku olulodwa, ngoba usebenza ngokuyikhandla nokuyimisela, esebenza umsebenzi ondlula lo muntu ona 20 years in this kingdom. Akwenzeki kulo mbuso ukuthiwa ufike late. Abantu abasho njalo ngoba ngathi izulu labo, abantu abasho njalo. In this kingdom akekho late. Kunalesi story ngifuna sisixoxa nje, kunale example ngifuna siyibuke bese siyaxoxa ngani zakwethu. KuMateyu chapter 20 verse number 1, verse number 1 uthi, "Ngokuba umbuso wezulu ufana," kusho uJesu ekhuluma nabafundi, "umbuso wezulu ufana nomuntu engumninindlu owaphuma ekuseni ayoqasha izisebenzi ziya esivinini sakhe. Oqashayo umnikazi wensimu, eqasha izisebenzi zosebenza endaweni yakhe. Sonke singayisisebenzi la, nalo wafike na 14, nalo wafika na 12, nalo ufike na 30, nalo yena wathi wasindiswe intombi nto, nalo ofike engasiyona intombi nto, nalo thi yena ngikaze mina ngithinta ngithintisi, nalo thi yena mina ngikaze ngeba, nalo wathi mina seka ivangeli ngalithola ngiphume ejele, nalo wathi mina ngikaze ngiboshwa. Sonke siyisebenzi, siqashe umnikazi wensimu, uyena oqashayo. Anginandaba ukuthi thina esisebenza sibukelana phansi, sichazana sithini, kodwa ukhona osiqashile, umnikazi wensimu. Uthi uJesu ke, a perfect example, the kingdom of heaven ifana nomninindlu waphuma ekuseni kodwa kusala usuku. Yabona lento lefuna uku-understand, bazalwane, ngicela ukukwenzela lento uyi-understand ukuze uyiqonde lento esikhuluma ngayenza. Yenza sengathi lezi insuku, angithi lithi iBhayibheli usuku olulodwa kuNkulunkulu, okay, iyinkulungwane noma 1000 years kuNkulunkulu kuyafana nosuku olulodwa. Now ke understand, awukubukela Thendo Mbemfunzi, ngicela ungalifundi elisi Thindo Mbhemba bafethu. Oh wena kahle kahle ufuna ukusidisturb, wathi sikwenzele kanje ukuze ukwazi ukuthi usilalela ngale emveni komnyango. Noma uzosilalela ngasi mbeka ngale emva komnyango, uzosilalela ngakhona. Now lithi iBhayibheli izinsuku eziyinkulungwane la kuNkulunkulu uyafana nosuku olulodwa. Now for wena uku-understanda leso statement, ifuna u-understande ngale ndlela yokuthi njoba usuku, mhlambe sithi usuku liqala, ngenze sibone just for okay, usuku ngoba liqala ngo-12, let me put it that way, until 12 ebusuku kuwusuku. Kukhona abaqashwe ngo-6, khona abaqashwe ngesikhathi esafanele. The reason why sithi thina Awukabi late because as long as usuku lungakapheli, osho ukuthi noma ubani olandwayo, noma ubani ofikayo elensimini, unalo ilungelo lokusebenza. Noma ubani olandwayo la ensimini unalo ilungelo lokuzosebenza, ngoba usuku alikakapheli. As long as uJesu angakabuyi, umbuso ungakaqoqwa, i-rapture engakafiki, i-judgment ingakathathi indawo, awukakabi late. Now uJesu usenzele example ke, uthi umbuso wezulu, the kingdom of heaven, because we are called to preach the kingdom, hayi amasonto and all these kind of things. Umbuso wezulu ufaniswa nomninindlu owaphuma ekuseni kuyoqasha izisebenzi. Njengoba bengishilo ekuqaleni, ngathi mina njengoba sila, ey, yabona bafowethu, aniblockeni bafowethu, blockani nje, blockani, blockani, blocka nje. Ma kuthi thi block, ma uthi thi block, aniblocka nje ukuze sikwazi ukuqhubeka. Verse number 1: Ngakho ke umbuso wezulu ufana nomuntu engumninindlu owaphuma ekuseni waqasha izisebenzi ziya ensimini esivinini sakhe. Verse number 2 uthi esevumelene nezisebenzi ngodenariyo ngosuku, wazithumela esivinini sakhe. Waphuma futhi ngehora lesithupha, sorry, lesithathu, wabona abanye bemi ngasesangweni bengenzi lutho. Nakubo wathi, "Yenina nime esivinini, ngiyakunika," oh sorry, nakubo wathi, "Yanini esivinini, ngiyakuninika okufaneleyo." Baya ke. Waphuma futhi ngehora lesithupha nalesishagalolunye, wenza njalo. Esephuma ngehora le-11 wafumana abanye bemi, wathi kubo, "Nimeleni lapho usuku lonke ningenzi lutho na?" Uverse 7 uthi bathi kuye, "Ngokuba akukho osiqashileyo." Yabona lento le esikhuluma ngayo lesi, understand ukuthi uJesu akabaficanga laba bantu nkathi efike ekuseni. Wathola bokuqala, wathi uyabafuna, benqaba. Wathi esephinde ebuya, wabathola. Akabaficanga kokuqala ethatha, akabaficanga abanye kwesibili, akabaficanga abanye kwesithathu, ngoba ubafice ngezikhathi ezingafani umninindlu. Uverse 7 bathi kuye, "Ngokuba akekho osiqashileyo." Wathi kubo, "Hambani nani niye esivinini." Uverse number 8 uthi kepha selishonile, umnini sivini wathi enduneni yakhe, "Bizani izisebenzi, uzikhokhela imali yazo, uqale ngazokugcina, ugcine ngabazokuqala." Kuthe abefike ngehora le-11 kwaba yilona lo wamukela udenariyo. Sekuza abokuqala, bathi baza kwamukela okukhulu, kepha nabo bamukela udenariyo ngabanye. Kepha sebemukele bakhonona ngomninindlu, bathi, "Laba abokugcina besebenze ihora linye nje, ubalingana nathi esithwele ubunzima nesifudumeze semini." Waphendula wathi komunye wabo, "Mngane, ngikone angoni, kanti sivumelene ngodenariyo na? Thatha okwakho uhambe, kepha ngiyathanda ukunika lowokugcina njengawe. Engivumelane, sorry, angivunyelwe ukwenza engikuthandayo ngokwami na? Kepha iso lakho libi ngokuba mina ngimuhle na? Kanjalo abokugcina bayokuba ngobokuqala, nabokuqala bayokuba ngobokugcina." Amazwi lakhulunywa uJesu bafowethu mesenzela iexample ngendaba yezisebenzi esibizele ensimini, esivinini kuyosebenza, ukuthi uthola igroup yabantu abawu4 beyosebenza ensimini, kodwa basebenza ngezikhathi engafani. Khona bathole ekuseni, khona bathole igroup yesibili, khona igroup yesithathu, khona igroup yesine. Kodwa umonakalo uqhamuka la khona kuthiwa mase selishonile ilanga, wababiza bonke njengokusebenza kwakhe ensimini. IBhayibheli lami lithi, sifunda uMathewu chapter 20 from verse number 1. IBhayibheli lami lithi uma ebakhokhela akaqalanga ngalabo abafike ekuseni, waqala ngalabo abafike ekugcineni, wabanikeza odanariya njengaloko abebevumelene ngakho. Lithi iBhayibheli bathi mabebuka laba abafike ekuseni, bebuka ukushiswa ilanga, bebuka noma ngathiwa indima abayilimile ukuthi balima indawo engakanani, babuka isikhathi abasispendile ekusebenzeni. Lithi iBhayibheli baba nethemba lokuthi esiyokuthola thina siyothola okuthe caca kunalokhu laba abanikezwa khona, ngoba kudala thina sesila. IBhayibheli lithi uma befika kuye, umninindlu efika kubo, waba nefika ekuseni bazose. Lithi iBhayibheli kwaba khona ukukhonona. Now into omele u-understandela, abakhononisa ukuthi akabakhokhelanga, ubakhokhelile njengokwesivumelwano bebevumelene, wabanikeza njengokuvumelana kwabo, kodwa bakhononiswa ukuthi pho kwenziwa yini laba abafika ekugcineni bese behola njengathi sifike ekuqaleni. Wasethi umnini esivini, inkinga iba kuphi la? Ngoba phela ngininikeze njengokuvumelana kwethu, sivumelene ekuseni uma nizongena ukuthi uma ngiqeda ukusebenza nayi imali engonikeza yona, yilokho engininikeza khona. Ukuthi bani ngimnikeza okungakanani akuhlangene nani. Sanibonani. Sanibonani. Nganza kodwa ke sikhulume namhlanje ebusuku. Oqashayo umnini insimu, umnini isivini uKristu. Uthi uJesu akekho oza kuye ngaphandle ukuthi uNkulunkulu emdonsile kuye. Ngokwesystem yethu emhlabeni khona abadonswe ekuseni kusa, bathi baqala ukuhlakanipha, bahlakaniphela ensimini. Ayikho enye impilo abayaziyo ngaphandle kokukholwa nokuyiphatha kahle. Siyababongela, bafike kahle. Abanye batholwa sebeqala ukufaka unyawo emkhubeni nasey'ntweni zalelizwe, nabo badonswa, siyababongela. Abanye batholakala sebephakathi becabanga ukuthi impilo yiyo leyo kuphila emkhubeni, zonke izinto ababephila kuzo batakulwa, siyababongela. Abanye batholakala seliyoshona ilanga, seliyoshona impela, liyoshona impela lisithela ngey'ntaba, wafika uJesu wabatakula, nabo siyababongela ukuthi abafelanga lapha emanyaleni. But ipoint ekumele siqonde, kumele si-understanda, wedwa watholakala ekuseni, watholakala sewufaka unyawo, watholakala emini, watholakala entambama, nalaba bayotholakala sekuqoqwa ngosuku uJesu efika. Kukhona abayotholakala ngosuku irapture yokwenzeka ngalo, abathi basindiswa ngaleliya langa, inkosi yobe ibaqoqa ngalelo langa, nabo bafike kahle, abafikanga late njengeselelesi. Sanibonani bafowethu. Njengeselelesi, selele sangena ngopotsho, sekusale amaminiti laphaya satakula. Cela ukumemezela namhlanje ebusuku ukuthi kulombuso akekho ofika late. Kukhona beyogijima bevala sekuvala umnyango, abothi ngalelo hora noma ngalawo maminiti asele bathi nangu uJesu, aphakamisa isandla, amukela uJesu, bese liyahlwithwa ibandla. Akabanga lethu ngoba uphakathi. Akekho umuntu in this kingdom okuthiwa mase ufikile kuthiwa ufike late. Ulate akasebenzi in this kingdom. Uyazi ukuthi uNkulunkulu wasebenza ngoNoah ena 480 eminyaka, 480, efika kuyathi yakho umkhumbi. Kulo 480 eminyaka wakho umkhumbi 420 eminyaka. UNoah wangena emkhunjini ena 600 years. Wathi ephuma emkhunjini uNoah wayena 600, waphila another 350. As a result washona uNoah ena 6 ena 900 950. In this kingdom moke wafika, fike ngesikhathi esiright. uNkulunkulu wabiza uAbraham ezweni lakube ikhehla na 75, eyikhehla uAbraham emdala 75 years. Khona abacomplain abana 50, khona abacomplain abana 30, khona abacomplain abana 25, khona we don't care ukuthi undlule kuphi. uNkulunkulu wakhe wavakashela uAbraham ena 75, esajwele nendawo zangakubo. Ejwayele nemigodi nendawo zokwelusa. UNkulunkulu wamlanda because akubi and into uAbraham wabizelwa yona at the age of 90, sorry, at the age of 75, wayifulfila icebo. uNkulunkulu wabiza uNoah ena 400 and 408, wayenza i-assignment 420 yeminyaka, wakha umkhumbi, wathi 600 yeminyaka wengena emkhunjini. Wafika ku-Abraham ena 75 yeminyaka, wamsebenzisa, walinda another 25 years ukuze ufulfileke isethembiso wayemthembise sona ukuthi wena uyoba nengane. Akwenzeki in this kingdom ukuthiwa ulate. Akekho ufika late la, noyedwa nje. Uyazi ukuthi uIsaac waba ne wathola unkosikazi, uIsaac wathola unkosikazi ena 46. Sinosisi laba bagijima ko late 20, le late 20s, early 30s, bathi sengimdala. Okabe mdala ka umdala kuphi? In this kingdom wabe mdala. uSara wathola ingane esemdala, esalukazi uSara. Ngiyacabanga ukuthi noma ehamba eyocheka ekliniki, wathi wagogo abanoshukela baba ngapha, kuthiwa angizela ngizocheka ushukela la, ngizwe isethembiso siyanyakaza esiswini. In this kingdom awubi late, mawufika ufika ngesikhathi. uIsaac wathola unkosikazi uIsaac ena 46 years, ila athola khona unkosikazi. Ngoba namhlanje sibangela umsindo lokuthiwa anishade ngani, anishade ngani, kuyoza kunge lutho in this kingdom. Nathi masiyoshada, soshada ngesikhathi. Masifika bafika uqala bofisa koqala phansi, kuyadlala, kodwa masifika sofika ngesikhathi ngoba siyofulfila i-assignment ngesikhathi esifanele. Akekho ufika late in this kingdom. Nabafike ekuseni bafike kahle, ababanga early bafike kahle, ngoba awubi early, awubi late, ufika ngesikhathi. Bathi baqala ukuhlonipha bashada, sababongela, bafike kahle. Ufike kahle ngesikhathi, bafethu. Ngicela kumemezalele, kumemezela noma ubani, tshela noma ubani, bathi soyaguga kwesha kwacima, uthi no, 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 angiguga, ngifike kahle ngesikhathi esiright in this kingdom, ngoba isikhathi asikho. Mawufika nje ufike kahle, ufike kahle nengane zake ziwu-5, ufike kahle nokugula kwakho, ufike kahle nokushayeka kwakho, futhi lokushayeka kwakho nalezi ngane zakho izona ozokwenza ukukhonza kahle uNkulunkulu. Ufike kahle impela, kahle impela nje, ufike kahle, awufikanga late. Zwana ngami, ushade kahle somdala. Yekela ukuchaza indaba amadolo ukuthi asakwazi ukuguqa, wena uney'tepe ey'ntathu uthi 1 2 3 before uphakama. No, you are right in time. Fike kahle sesiphaka, fike kahle, fike kahle ngalesi sikhathi esinembudane, fike kahle ngesikhathi somsindo, fike kahle kulesikhathi sokuphikisana, ufike kahle la kugcwele amaqola, kugcwele amacili. You are right on time, ufike kahle, sazophaka wahlala phansi. You are right in time, ufike kahle impela. Ngekho late in this kingdom, akekho olate, akekho ufike late, ngekho ufike late. Bhalwa amaHebheru chapter 11, uthi maqhawe enkolo esivumelwano esidala bebezingelwa, bebulawa, banqunywa amakhanda ngamasaha, izwe lalingabafanele. Kunamavesi okugcina lapha, hamba ufunda ivesi lokugcina, lithi iBhayibheli the reason behind yokuthi uNkulunkulu engabahlwithanga noma izulu lingavalwanga, ngoba laba kwakungafanele ukuthi bavalwe noma kwangafanelanga izulu livalwe thina singakabi bikho, ukuze bona bangapheleliswa ngaphandle kwethu. In other words, nathi sifike kahle, bafowethu, sifike kahle, futhi masifike ezulwini sofika right on time. Akekho kuthiwa wena ufike late namhlanje, akekho, bafowethu. Ngicela ukunimemezela, bosisi bami, nani nihambe hambe kwakhathaleka endleleni, nikhathele ngokwesystem asemhlabeni, bobaba bethu, nani niqala thi niqale, awuqalanga late, awukho late in this kingdom. There is no single person ukuthiwa uma ufike in this kingdom ukuthi ufike late. IBhayibheli lithi kwakunendodana olahleko, mase yakhe yathatha ingcebo yayo kubaba wayo, yathi ngabela ifa lami ngihamba. Yabelwa ifa layo, yahamba nako konke nako. Lithi iBhayibheli, when he came back to his senses, ngamanye amagama mase eqale ebuyele engqondweni, all five senses wabuyela kuzo, wezwa, ukuthinta, ukutesta, ukubona, ismell, wezwa sebuyelile kuma-senses, because you'll never succeed in this kingdom uma kunama-sense angasebenzi. Naye lo mfana, ukusho ukuthi one of ama-sense amenza ukuthi acela ifa lakaHamu engasasebenzi, kodwa abuye sesebenza onke. When he came back to his senses, wabuyela ekhaya. Akaze mebuya ukuthi ufike late. Noma ubani ofikayo kulo mbuso ufike right on time. Noma ubani mawukho wafika nje, ufike kahle. Tshela sodize kwakuthi ufike kahle. Saphaka, hlala phansi, mgezeni izandla. Sho kubo bonke omama, oma bethu abathi ngaze ngabhubha ukuthi isikhathi sami ngihlale emadlozini, khululeka, ufike kahle. Sewunolwazi ngamadlozi, uyobatshela nabawakhonza ukuthi ayikho le. Ufike right kahle nalolu lwazi onalo, ufike nalo impela, lona lidingakalayo. Ufike kahle, sewuhambe wadela ezweni, wayenza yonke imikhuba, ufike kahle nayo le mikhuba yakho. Uyotshela abayo ukuthi lo mgwaqo enihamba ngawo awusebenzi. You are right on time, akekho ofika late la. UJacob kwabambana noNkulunkulu at the age of 1994 to 96, around lapho, ebuye kuyosebenza kuLabani after 20 years esebenzela uLabani, ey khehla ena 90, 91, 94, around lapho. UJacob emphulu unyonga, wamnikeza isethembiso sokuthi wena oseyena uJacob, ungu-Israel, ena 91. Uyazi ukuthi uma owabhala incwadi ka ubani lo, uJohn umpostoli mebhala incwadi eSambulo was around 90, 90, lapho ko 90, 90 to 99. Kunalokuphisana abanye bathi bayena 98, 91 to 99, around lapho ebhala incwadi eSambulo, eyikhehla. Abafundi beBhayibheli bathi inyawo zakhe lezi, amadolo kwangathi amadolo embuzi, wayedonswa ngesikhumba, engasakwazi nokukhuluma, ephimisela amagama amabili, amathathu. UJohn ebhala incwadi eSambulo ephuma ePatmos, esephumile elukuzaneni ePatmos, kuthiwa wayedonswa ngesikhumba ese-Efesu, edonswa ngesikhumba, efike ebekwa edlangaleleni kubazalwane, esho igama elilodwa, ethi, "Bantwana, thandanani, uNkulunkulu uluthando." Egcwala uNkulunkulu indlu, baphinde bamdonsa ngesikhumba, bambuyisele endlini. Wayenza i-assignment eseyikhehla, engasakwazi ukuhamba, because in this kingdom akwenzeki uma kukhona la kuthiwa you are here because you useless. Abantu aba-useless ba-useless ngokwama-system asemasontweni ethu, abantu abengalutho abelutho ngokwamasonto ethu, abantu abanganavalue abanavalue ngakamasonto ethu. In this kingdom, noma ubani ofika kulo mbuso unevalue, ubalulekile, une-impact in this kingdom. Noma ubani ofikayo fika kahle, right on time. Sifuna ukumemezela lokho namhlanje ebusuku, bobonke abantwana bakaNkulunkulu abala. Abanye bakhala ngezifo, ukuthi kube bengazi ngaba ngayiphatha kahle. Awenze kahle ungazi, ufike kahle, uright nezifo zakho, ziyithunywa zokukusiza, ziyokusondeza enkosini. Uyomkhonza kahle uNkulunkulu naloku kugula kwakho, ngoba lokhu kugula kwakho khona kuyakwelekelela wazi ukuthi awumanga ngamandla nangohlanu. Siyababongela futhi nalabo abangaguli, bayenze kahle futhi bangaguli, babonga uNkulunkulu ngongaguli kwabo, benze kahle nabo. Nawe sibonga uNkulunkulu ngokugula kwakho. Uthi ulukuzana uPaul uthi ingilosi kaSathane yangimukula emzimbeni, yayiqeda ukumukula yangishiya neva. 2 Corinthians chapter 12, yangishiya neva emzimbeni wakho. Uthi leliva ngacela enkosini ukuthi lisuse leliva elisemzimbeni wakho. Sinawo ameva asemzimbeni wethu esamukulwa khona as ama result ukuthi sibuya e-exile, sinezimpawu zase-exile. Abanye yingane, abanye izifo, abanye baney'ka abangayikhomba ngokuthi babuye exile. Siyayibonga lezi y'ka zakho, uyohlala ufakaza, ukhomba abanye ukuthi hey, la ngibuya khona uNkulunkulu wangitakula. Kodwa inansi into engifuna ukuyimemezela, ukuthi awufika kalate. That's my point. Ney'ka zakho, awufika ngalate, awufika ngalate. Mawuthi ulate, uthuka uNkulunkulu. Mawuthi late, uthuka uNkulunkulu, uthuka uSimakade. Mawuthi late, usho ukuthi wengakuboni, ukubone kahle uNkulunkulu. You are right on time. Akodwa bafethu, hlala phansi, sekuyaphakwa, ufike kahle. Uthi uPawulu, le ngilosi kaSathane yangimukula emzimbeni wami. Maye ngimukela emzimbeni wami, yangishiya neva. Sibaphikisi labathi abagula bahamba ibhedlela ni right. Uthi uPawulu, yangishiya neva emzimbeni wami. Bafundi beBhayibheli bathi uPawulu wayenobhici, wayegula ngamehlo, wayenenkinga amehlo. Njalo amehlo akaphuma ubhici. As a result, mefika ebandleni laseGalatia, lithi iBhayibheli abazalwane baseGalatia, indlela bebemthanda ngayo uPawulu, bebese befisa ukukhipha amehlo abo bamnikeza wona, because abafundi beBhayibheli bathi uPaul wayenamehlo amakhulu, emfishane, ebuthakathaka futhi emzimbeni, egula. That's why abebemazi uPaul bebemkholwa kakhulu uma ebhala kunokuthi ekhuluma ebonakala physical, ngoba into awayeyikhuluma nento ayiyona kwakuphambana, lezinto ezimbili zayingafani, ukuthi ngoba uNkulunkulu uyaphilisa, uyasindisa, uyakhulula, pho wena akakulekeleli ngalo. Athi uPaul, no, sibambene nyama nagazi, sibambene nemimoya nababusi ezweni lobumnyama emkhathini. Athi noma ngathiwa ngibuthakathaka, buthakathakeni bami nginamandla. I'm right in time nobuthakathaka bami, right in time. Mayefika eGalatia, abazalwane baseGalatia bathi ngendlela bebemthanda ngaye, waba beze befisa ukukhipha amehlo abo bamnikeza wona, ukuthi kuba kuyenzeka ngabe sekhipha wethu amehlo sokunikeza wona uPaul. Waqhubeka nobuthakathaka, uthi nganxusa enkosini. Just imagine, umpostoli wonke wazana noJesu, communicate noJesu, uthi lento yangihlukumeza ngaze ngeye enkosini, uNkulunkulu, ngicela ususa leliva. Athi no, liva ngeke ngilisuse. Bafethu, bafethu, bafowethu, nganza kwethu, nendaba ukuthi liphi ivangeli enilitshelwayo, nendaba ukuthi banithumeza ukuthini, kodwa kuyenzeka umthanda uNkulunkulu, umkhonza futhi ngokwethembeka, unikela ngemali yakho, unikela ngesikhathi sakho, unikele, uyicommit, ungeke ezonweni, kodwa libe khona iva. Sibabonile abapostoli, noTimotheo ehamba nompostoli Paul wayeneva emzimba. Asi-encourage ukuthi phila nameva, kodwa kuyenzeka ube nalo iva, khonza ngalo uNkulunkulu, ngoba ukudonsela ikhona iva. Bafethu, bafethu, ngani zakwethu, uNkulunkulu uma ekhuluma noMoses ukuthi akalande abantwana bakwa-Israyeli, wayena 8 years. Wabaleka eGibhita ena 40, wehlala kwaMedian, wayenza another, wahlala another 40, wabuyela eGibhita ana 8 yeminyaka. Shothi uno 40 years wabaleka eGibhita, uno 40 years wahlala kwaMedian, another 40 years wahamba in the wilderness. That's why uMoses wafa in 120 yeminyaka. So kuthi uma ebuyela, ucabanga ena 8 yeminyaka, 8 yeminyaka, kodwa uNkulunkulu wenza icebo ngayo. Wayegugela khona endleleni ehamba, kodwa efeza icebo. Never too late. Noma yiphi indlela uNkulunkulu omkhonza ngayo, kodwa you are right on time. I don't care ukuthi yiphi indlela kodwa omkhonza ngayo. Anginandaba omkhonza ukumemezela kwakho ivangeli, ngazi uyolimemezela ngaliphi, but you are right on time. Abanye basakwazi ukukhuluma, banemali, basapota umsebenzi kaNkulunkulu lemali. Uright kahle, ufike kahle. Abanye abanazo izinto, baney'moto, basapota ngey'moto ukumemezela ivangeli. Uright. Abanye abanazo, banezindlu zokulala, ukuthi uma ngizomemezela ivangeli, wozani nizolala la. Uright, ufike kahle ngesikhathi, ngani zakwethu, ufike kahle kakhulu, ufike kahle. In this kingdom akeke ufika late. Iloko sifuna ukukumemezela kubo bonke abantwana bakaNkulunkulu emzimbeni wonke kaKristu, ukuthi we are right on time. Uthi uPaul, ungayicela, ngamcela uNkulunkulu, ngamcela uNkulunkulu, blokani bafowethu, ngamcela uNkulunkulu ukuthi susa leliva emzimbeni wami. Uthi wathi uNkulunkulu, ayiva ngeke ngilisuse. Yabona, iva ilona ngeke ngize ngilisusa inhlobo sidala, musa wami ukwanele. Iva nje ngeze liphume, umusa wami uyokusustaina lapho kwahlulekeni kwakho, umusa wami uyokusustaina lapho kwesweleni kwakho, umusa wami uyokusustaina lapho ekuguleni kwakho. As a result, yabona lesi sifo esikuphethe wena, khona sabaphatha iviki, abasekho namhlanje. Khona sabaphatha unyaka, abasekho namhlanje. Khona sabaphatha iy'nsuku, abasekho namhlanje. But you are still kicking. Why? Because you are right on time, and God is going to use you for his own benefit, for the benefit of the kingdom. You are right on time, you are right on time. Phela kwake kwafika umfana omncane lapha kuSamson. Lo mfana wefike ngesikhathi seright kuSamson, umfana enganawo amandla, kodwa ebona, enamehlo. Kwathi kudingakala amehlo, umfana athi, "Nginawo amehlo." Kudingakala amandla, athi uSamson, "Akhona amandla, khululeka wena, sebenzisa amehlo akho, mina ngisebenzisa amandla ami." Kunabantu abakhona bebedala la, sidinga bona ngoba bakhona. Sidinga ulwazi ne-express, sidinga nolwazi nohambo lwabo ukuthi nomqaphela. Abanye abakwazi ukushumela kodwa banolwazi abangachazela amantombazane ukuthi umfana njalo menza kanje uzokugila. Fike kahle ngesikhathi mawami, fike kahle ngesikhathi, fike kahle futhi lento yokufika kwakho unamaphutha ikhona kukwenza wazi ukuthi awumile ngokuhlakanipha namandla akho, ume ngeNkulunkulu, futhi awukwazi nokuyiphakamisa ngoba vele umiswe inkosi. You are right on time. Awu imagine, ake sikhulume nalaba abanezingane, osesibethu nasenezingane. Awu imagine nje, iba honest nawe, wena sonezingane. Awu imagine, awuyicabanga ususindisiwe kube wena usaseyintombi nto, awunayo ingane, ngoba udelela kangakanani. We are not encouraging ukuba nengane, ngisengisho ukuthi laba abanazo ke ingane. Awu imagine ukuba unayo ingane ngendlela ngabe uyeyisa ngayo. Mhlambe bonke abantu ngaba bayifebe, umuntu oyiphethe kahle uwe. Uyabona kukusizile ke kwakhona lokuthi ube nengane, ukhuluma ubuye nganeno, uunderstand ukuthi ngimiswe umusa la, awumile ngamandla nangohlanipha kwakho. You are right on time. Everyone is right in time. And umnikazi wensimu eyinkosi uJesu Kristu usiqashele ukuzosebenza. Sonke siyisebenzi, izisebenzi zonikeza umqhele emveni kokusebenza. Uyena okweseqhelisa njengokusebenza kwethu, uthi bhekani ngiyeza, ilo naloyo oqheliswa njengokusebenza kwomvuzo walo naloyo ukimi. We are working here, ngeke ufike late, akeke ufike early. Umuntu akasebenze nje ngokuyikhanda nangokuyimisela, ayeka abanye ababiza ngamagama, ngoba siyabizana ngamagama. Kunalabo mama ahlala bekhuluma beshaya osisi bethu bethi nifuna ukushada lamantombazana ayifebe, akhathele, kuye lekhathele, azofuna umshado la a right kabi wona labo buye kuyofeba ngoba seyayazi impilo. Ngakho ngezwe omunye sixoxa at actually mase ngifuna ukushada umuntu onengane. Sizathu ukuthi ufuna ukushada umuntu onengane ngoba useyayazi impilo, useya understand ukuthi ubuntombi nokuba yitshitshi nokungalali nomfana akusona into ongama ngayo, ngoba uma uqeda ukulala nokuqeda ukuba yintombi nokuba yintombi nokungalali akusikhona okumisayo, ngoba kunabanye uma ungaphela ubuntombi ukukholwa kusekho, ngoba ukukholwa kubo ubuntombi. Bafowethu, ngizama ukuchaza ukuthi nani bosisi bethu esenibuya niyigaxela ingane ezintathu, zine, ziwu4, nawe wakhe wayikhipha, nawe wakhe wayembela, wayikhipha ngamakhondomu, wayifaka, ufike kahle naleso sazelo esikhona lenhlizweni yakho esohlala sukukhumbuza ukuthi actually you need grace ukuthi uqhubeke umile. Futhi kwakhona lokhu kokuthi wena awukho right empilweni yakho, awuhambanga kahle, ikhona kukusustainayo kwethemba uNkulunkulu, ngoba ukube uma ngamandla uyasethemba wozoma ngamandla akho. Bafethu, everyone is here right on time, ngeke ufike late la. Oyofika late lo yofika sekuqoqwa, oyofika sekuvaliwe umnyango. Umalume kaLot, abafundi beBhayibheli bathi uma uLot evala, uNkulunkulu evala umkhumbi, wayekhubazekile ehlala phezu kwe-crate, kuthiwa wantanta ne-crate, wafika wavela eminyango wemkhumbi, athi, "Mshana, ngivulele." Wathi uNoah ovalile uhambe nokhiya. Wafika late lona ngoba vele basaza, abanye basazofika late. Asikhulumela basazofika, sikhulumela sebakhona laba abafikile namhla. Bafethu, ngicela ukukhuluma ngani zakwethu, ungayireject, ungayinyezi, ungayibukeli phansi, ungazizwa ungelutho ngenxa yayizolo lakho, iy'ka zakho, ukuhlumezeka kwakho nezolo lakho. Anandaba ukuthi obani abakuhlumeza benze kahle bakufunda. That's what uDavida kwakungifanele ukuze ngihlutshwe ukuze ngikwazi ufinda imizi. Mina ngikhuluma nabantu abathi mina ngathi hayi ngakusalutho. Uright impela, uright impela. Umuntu wenza i-KFC, kuthiwa wayenza i-KFC esemdala, kuze kube namhlanje sidla yona i-KFC. Ikhehle lelayenza imoto, layenza imoto selilidala, kodwa namhlanje iy'moto ziyagenerate. Athi u-40 bani bani owayenza imoto, kuze kube namhlanje iy'moto ziyaqhuba. You are right on time, but what is more important, sebenza ngokuyikhandla nokwethembeka kulesi sikhashana inkosi ekunikeza sona. Right kakhulu. Kukhona abafika ekuseni la, uma ubuka indima abayilimile abakaze baqale. Khona abanye sekuyoshona ilanga, kuyoqoqwa. Uma ubuka umsebenzi abayisebenzile, uma ubuka isivuno abasebenzile, akugcwala ngisho nesaka, kodwa babala iminyaka bala. Babhizi badlala amasiqashalana khona la ensimini. Ufika umuntu afike manje sebenza ngokukhanya. Kunabantu abana 2 years bamemezela ivangeli, miningi imiphefumulo abasindiswa, bakholwa, babhajadiswa abantu. Afike izinsuku nje, as a result wobuka uJesu nabapostoli. UJesu waphila nabapostoli, wahamba nabo, yenza yonke into. Kwafika uPaul, wagijima uPaul ukundlula abapostoli, because ukuthi wafika nini doesn't matter, but what is more important ukuthi usebenza ngozikhandla kangakanani in this kingdom. Ngimemezela lokho namhlanje ebusuku, ngane zakwethu, kubo bonke abantwana bakaNkulunkulu abalalela ukuthi kulo mbuso kaNkulunkulu, in this kingdom la sikhona khona sonke, ofika isiqhwaba izandla, ofikayo nje siqhwaba izandla, uthi uyangena ntawu, nangevingena, nangingena, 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 athi angene, ethi nange efika. Akekho ofika sithi kade ukuphi sonke lesikhathi. Alutho, akukho in this kingdom, akukho. Why I'm saying this, ngifuna lento sishiswa ukuthi kunabantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe ebehlala beyibethela ngezolo labo. You will never change your past. Noma ngathi uyathanda, ngeke uyichange. You will never change your past. Bonga uNkulunkulu ukuthi ubuye khona uphile. Ngithe mina khona abantu abafuma abatholakala ekuseni bazosebenza kule nsimi ekuseni, bakhulele khona njengoTimotheo. Wathi ekhula ubona uma wakhe nogogo wakhe ekholwa, wakhulela evangelini. Siyambongela uTimotheo. Kunabantu abafana noPaul ababeke babe yigebengu, babulala abantu, bayenze yonke imikhuba ongayicabanga, babopha abazalwane, bafaka ematilongweni, ivangeli labatomula. Siyababongela nabo. Kukhona abaficakala sebephakathi nendawo, oPeter, wobantu babatonyula. You are right on time, you are right on time, you are right on time. Abafike ekuseni bangakazi lutho, siyababongela. Abafike beqala ukuvula amehlo, bathi beqala ukubhema, baqala ukujola, inkosi yabatakula, siyababongela. Kukhona, do you know ukuthi in this kingdom khona abantu abangazi lutho ngomjolo, ukuthi khona into othi umjolo? Siyababongela, benze kahle futhi bangazi lutho. Khona sebethestile isithelo nje, bathe kusiluma kwabakanye, inkosi yathi wozani la, siyababongela. Khona bebe sebekhona phakathi, kuyimpilo kubo ezona, besi-enjoya, besidla ngefork and knife, bakubona kuyimpilo, inkosi yabatakula. Khona cishi bawela khona emgodini, bebesalelwe yinsuku ukuthi bawele ekufeni, inkosi yabatakula. Bonke laba bantu in this kingdom abafike ngesikhathi esi-right, bonke abafikile, they are right on time. We want to take this opportunity sikhuluma nabo bonke abantwana bakaNkulunkulu abakhona, basilalela, basemakhaya, basemsebenzini, abasendaweni ezahlukahlukene. Ngicela kumemezela lokungayi onomasonto abayokubethela na uzizwa ukuthi awuselutho. Nalaba abashade belate, wenze kahle mama, washada ebudaleni bakho. Noma ngathi uyohlala 15 minutes, lo 1:45, lo 15 minutes to uyo-enjoy lo 15, usebenze ngokwethembeka lo 15 minutes. Be faithful. Bayeka laba bathi bona bashade bangama-teenagers, bethi bashada ngama-teenagers, kodwa umshado bakaze bawuvele uwishe. Babala iminyaka emshadweni, bame ngamaringi no-two piece, kodwa indoda ayinako ukuthula. Khona bathi bona abakaze benza lutho. Mina silokhu kwathi nhlo ngalala nomuntu wesifazane oyedwa, kodwa lo muntu wesifazane oyedwa uhlala ekhala iy'nyembezi. Khona oshade nje esekhathele, kodwa wathi efika emshadweni wawuvele uyisho umshado. Akekho ufike late la, akekho, akekho ufike late la. Wonke umuntu ufike right, isikhathi nesi-right, si-right kakhulu. Ngithi mina geza izandla, ufike kusazophakwa. Sit down, vele sekuyadliwa. Asikaqali njengoba ubone baphethe izitshe nje. Hlala phansi, ufike kahle kakhulu, ufike kahle kakhulu. Kugcwele yonke le nxushunxushu egcwelela kuma-social media platform la kunomsindo nokuphikisana, watakula, ufike kahle. Sala phansi, hlala phansi, sit down, we're about to eat, sit down. Why sisho lokhu, bafowethu? Why sisho lokhu? Sishiswa ukuthi kunabantwana bakaNkulunkulu abayibona bengelutho. Ma kusukunywa kulamasonto kuyofakazwa ngaphambili, kuthiwa ngiyambonga uNkulunkulu, mina angikaze ngafeba. Ubatshela ukuthi nathi safebayo, salanda ngesikhathi se-right, ifebiology sesiyazi. uNkulunkulu silande ngesikhathi esifanele ngoba sidonswa uye. Uthi uJesu akekho oza kimi uba bengamdonsanga. Lo donsayo usitakule late, usitakule ngalesi sikhathi, ayilethu, usitakula kulesi sikhathi esazi ukuthi si-right. Sabuya nokufakaza. Siyayazi i-exile, siney'ka zakhona zase-exile, siphethe nebhamu zase-exile, siphethe ney'ngane, le ngane yase-exile iy'kaba athe zanto. Heyi, mina ngibuye eGibhithe, batsho ukuthi ngibuye eGibhithe. Kunjani eGibhithe? Ungafisi nokuya khona eGibhithe. Batshela ukuthi le uhambo lwenu leli luzonisa le, sibuya khona. You are right on time, you are right on time. Siyakubonga ukuthi utshwala wawububhubhudla ubuye ekuseni, wenze kahle. Uyobatshela nalaba bathi bayathesta, bathi mina I'm only drinking wine. Batshela ukuthi le wine yakho leyo, uthi usuka lapho ufuna 10%, usuka lapho ufuna 20% botshwala. Wenze kahle wabuya, sowuna uyazi i-taste yawayini. Iwena ozosilekelela abanye. U-right kabi ubuya sudakwa, u-right kabi ubuya sowubhema insango nelukuzana neminwe seyi-brown, namazinyo brown, ngathi udla i-peanut butter. You are right on time, namazinyo akho brown, neminwe simnyama ngensango. You are right on time. Siyamdinga nofana nawo, because in this kingdom uthi uJesu abagulayo bona badinga udokotela, badinga ibona badinga udokotela. Lezi eziphila udokotela zimfuni. Sifuna ukumemezela lokho namhlanje ebusuku, ngani zakodwa bonke abayibethelayo nabebona aba-useless bayeke laba abayintombi nto, babona beme lapha bodwa, bathi bele lami lisamile, yabona lisamile, babongela ukuthi nami leli liwuphaca lishone phansi, lifike kahle isikhathi si-right. Sengiyombongela uNkulunkulu ukuthi angifelanga manje. What is more important ukuthi i-exile asifelanga khona. Bafethu, iyodwa umlezo kumele siwutshela abantu noma siphumela ngaphandle ukuthi I'm right on time, fike ngesikhathi esifanele embusweni wenkosi. Esikubonga, sifike kungakaqoqwa, kwathiwa amen, sasesikhona nathi. Kuyothi kuvalwe, siyovalela ngaphakathi. Sifike kahle ngesikhathi esifanele. Akekho umuntu kumele ayibethela lekumele afile guilty ngoba khona abantu abangcono. Yithi esibona ngathi ukhona ongcono kunomunye, akekho ongcono kunomunye, ngoba mase ngifuna ukuprovela, ngoba laba bathi bafike early, sibabonile thina abaningi abebememezela ivangeli kudala beyingane. Namhlanje uma ulalela ivangeli bebelimemezela ekukhuleni kwabo, ulalela namhlanje iy'ngane kwaneningi, ubona lapho ukuthi alento ukuthi ufike nini ayisebenzi, ngoba la kuhambeni kwendlela uke uphambuka, ushaya two step, ushone phansi. Isikhathi si-right sokufika isiphi? Isikhathi si-right enkosini, isikhathi si-right sidedemanwe inkosi. My point ukuthi asisho ukuthi wena solitholile ivangeli lakhunywa endlebeni zakho, liyeke ukuthi ngiyobuya ngesikhathi esi-right. Lutho esi-right lesi, isikhathi esi-right lesi. Ngaphandle kwalesi sikhathi esinye uphophoma esogweni. Siyambonga uNkulunkulu, bafowethu, kubo bonke abantu abanezika. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi asifelanga emanyaleni njengempukane, sifelanga ehlane njengenja. Nabe bephila emjolweni abafelanga khona ko-boyfriend, nabe otsotsi abadutshulwanga bafela emgwaqeni, nabe beboshiwe bafelanga ejele, uNkulunkulu wabalanda. Sibonga lokho ukuthi sifelanga khona emanyaleni, sibanga inhlekiso. Uthi umebhalo 124 incwadi yamaHubo uthi makabonge uJehova ongavumanga sibe impango yemazinyo abo. Uthi ukuba uJehova wayengenathi ngaba nezikhukhula zandlula phezu kwethu. Uthi thina siphunyukela njengenyoni egibeni, uNkulunkulu ugibi ulephukile. Sibonga ukuphunyulwa, ukusaphunyuka nini we don't care. Uthi obhalayo, nina eseniphunyukile enkembeni, hambani. We don't care ukuthi saphunyuka nini, esikubongayo ukuthi ogibeni siphumile. Nakho kubalulekile ukuthi saphuma nini okwakho lokho kuyobala wena iminyaka, kodwa siphunyukile ekugibeni. Kuba uJehova bengenathi kule mkhuba sasiphila kuyo, ukuba uJehova bengenathi kuleyo boyfriend eba-abusive, ukuba uJehova bengenathi kulo muntu wesifazane othandana naye, ukuba uJehova bengena kuleza intombi, kuJehova bengenawo kulabo tshwala ohamba kubo, ukuJehova bengenawo kule mkhuba kade uyiphila. You are right on time, you are right on time. We welcome you, sit down, we are about to eat now. Ufike kahle, ufike kahle. Akubanga ngokuqonda nokuhlakanipha kwami, usuyisha sifuba, inkosi ukutakulile. Abanye abangani bakho bafela khona, abanye ohamba nabo ababuyanga, abanye wawujola nabo namhlanje bangaphansi kwama-bridge, sihamba phezu kwabo, abanye 6 feet underground. Wena uphunyuke kanjani? Utakulwe ngesikhathi esifanele. You are right on time. Siyakwamukela, siyakubongela futhi. Fike kahle ngane yakwethu ungakaqoqwa, fike kahle ngane yakwethu umusi ungakavalwa, ufike kahle ngane yakwethu inkosi yamakhosi ingakabuyi, ufike kahle ngane yakwethu noma sewubuya uhamba ngamadolo, noma sewuhamba, ufike kahle noma ngathi ubuya uhamba ubona ngeso lodwa, kodwa siyakwamukela, ufike kahle. Everyone in this kingdom ufike ngesikhathi esiright. Kwabonakala kukuhle enkosini, uNkulunkulu wakubona kukuhle ukuthi ngesikhathi esifana nalesi sibe khona nathi. Sikhona, siphakathi bafethu, siphakathi nokwahluleka kwethu, siphakathi nokwahlupheka kwethu, siphakathi nokugula kusihlaselayo, siphakathi nazo zonke iy'nsizi, siphakathi ney'ngane zethu noma singasebenzi esabuya nazo exile, kodwa sekhe emanyaleni. Sila kulo mbuso, we are here, sohlupheka khona la embusweni, si-right khona la, we are here. Pho why sifike manje? Sifike ngesikhathi esiright, esikubonga ukuthi umusa wawungakavalwa. Sezwa kumenyezwa, uNkulunkulu wasitakula, athi nawe ke, nawe uyabizwa, ubizelwa lembusweni kaNkulunkulu. Saphunyuka, sagijima, uNkulunkulu wathi ngenani ngaphakathi. Akekho ufike late futhi akekho ufike early, kudedema nokuthi abafikile basebenza ngokuyikhandla kangakanani. Gijima ngokwemisela, sebenza ngokwethembeka, ubheke emgomeni kulo okubizele embusweni wakhe. Uyena oyokuqhelisa njengokusebenza kwethu. Abanye bayomangala ukuthi makufika embusweni kaNkuluNkulu, abebecabanga ukuthi ibona abakhulu bayomangala kufika abantu abofika ekugcineni, beqheliswa njengokusebenza ngokuyikhandla nangokwethembeka kwabo. Abanye baneminyaka in this kingdom kodwa amaqili. We are right on time. Ngiyazi khona ozwayo, mina ngiyazi kukhona ongizwayo khona. Njengoba ngikhuluma kanje, omunye ugcwele inyembezi: "uNkulunkulu, ngiyakubonga ukuthi angifelanga emanyaleni." Khona othi: "uNkulunkulu, ngiyabonga ukuthi awambulanga ubuze bami." Khona othi: "uNkulunkulu, ngiyabonga ukuthi kuze kube namhlanje abazange ukuthi ngangiyiqili kangakanani, wangitakula right on time la khona uSathane sefuna ukungambula izinqa, wangitakula, wangimisa la. I'm right on time." Khona ozwayo, khona ozwayo athi inkosi yangenzela khona. Khona abangakwazi, but we are all here right on time. Sifike ngesikhathi esiright. Kusalungisa itafula, abasekhishini balungisa amaplate, kubekwe itulo, kuthiwa kuyabalwa, kuthiwa sibangaki, wafika sekubalwa ngane kwethu, kuthiwa kulungisa amaplate, nawe wangena. Uright impela, uright bafowethu, bafowethu, bafowethu. Batshele nabakuthukayo, batshele nabakhulumayo, batshele bathi ungene kulo mshado ngoba ufuna imali, uthi hayi, uNkulunkulu ungilethe ngesikhathi esifanele, I'm right on time. Ngafika lo baba eseshonelwe ingane, kwathiwa athi ufuna unkosikazi, eshonelwe umyeni unkosikazi, wafika sethi ufuna umyeni, kanti kwakukhona mina. I'm right on time. uNkulunkulu wethembe mina, lezi ngane zoyikhulisa, ngizoba umama. Ngifike kahle ngesikhathi esifanele. Nalo mfazi, umuntu wesifazane oshade naye, mfowethu, ushade naye ngesikhathi esiright, umfice eright nalamaphutha naloko kwahluleka. Yobo mfazi ushade kahle, ushade umuntu oright ngesikhathi esiright. Yabona, in this kingdom singabantu aberight, abakhonza uNkulunkulu oright ngesikhathi esiright, endaweni eright. We are right on time. Ukube kuyenzeka ngabe ubhala ku-status yami ukuthi I'm right on time in this kingdom, ngifike kahle ngesikhathi esiright embusweni oright, abakhonza uNkulunkulu oright, abantu abaright. I'm right on time. Mawungabikho umuntu oyibethelayo, mawungabikho umuntu oyisolayo, mawungamitho umuntu okuphuca ilungelo lakho nale in this kingdom. Sifice sonke, sifike sonke ngey'khathi engafani, kodwa sikwazi ukuthi isikhathi engafika ngaso mina si-right kakhulu, sasifanele mina vele. Nawe leso fike ngaso, fike kahle, right on time bafowethu. Nawe ukhala inyembezi, ungasabe usayikhala, uright impela. Sebenza ngokuyikhandla, misele, commit yourself, zibophezele ukuthi I will work, ngizosebenza ngokuyikhandla, sebenzela inkosi kulesi sikhashana ufike ngaso. It's not about ukuthi ufike nini, it's about ukuthi uyicommite kangakanani ekufikeni kwakho. Khona indoda yafika sekusala amaminithi ilenge emthini wohlazo esesiphambanini, iyolahlwa. uNkulunkulu wambula ubuso, uyavuleka amehlo, yathi uJesu lo indodana kaNkulunkulu ophe konke, this man has a kingdom. Yathi kuye: "Ngikhumbule embusweni wakho." Yafika sekuzovalwa, kubhekwe paradise, yathi: "Remember me." Wathi uJesu: "Awu, awu, awu, endoda, sengithi ngiyavala eminyango, ngiyakhiya." Wafika wathi: "Khululeka, kulothi lihwalala namhlanje, lothi lihwalala, isapha soyidla sonke." We are right, we are all right in time. Sifike kahle embusweni kaNkuluNkulu sekuqoqwa, sifike kahle embusweni kaNkuluNkulu sekuthwalwa. Abantu balanda iy'nyoka, balanda imithi, abantu basebenzisa amakhandi ey'ngulube. Watakulwa lethwa in this kingdom. Ufike kahle ungakathwalwa ngawe, ufike kahle ungakabi umnikelo. Uya right in time, fike kahle, uya right in time. Siyakubongela nawe ukuthi akazi waba yibungu kulamasonto agcwele. uNkulunkulu wakwambula, wakutakule embusweni obumnyama. Yilokho esikushoyo namhlanje ebusuku bonke abantwana bakaNkulunkulu abasilalela endaweni ezahlukahlukene. Wodwa umlezo osushoyo ukuthi kulo mbuso akekho wakhe wafika kwathiwa you are too late. Kuyoba late mhla inkosi ifikile yaliqoqa ibandla layo. Mhla ibandla laqoqwa yobe sekulate. Noma ungakhala uzukhale enyembezi, noma ngathiwa uyolithatha uyayithatha serious into esiyikhulumayo, iyobe engasakusebenzeli kuba sekulate. Kodwa wena ufikile nezika zakho, you are right on time. Ah mfowethu Mthokozisi, khona impela uwenze kahle kwafika nawe. Sesilapho phambi kwenkosi. Kwasho leya ndoda leyana, ubani lena, uKorneliyo, etshela uPetru. Befika uPetru athi, "Awunenze kahle bafethu, nafika nani. Sesilapha phambi kwenkosi, sizoza ukukhuluma kwenkosi." We are right on time. Itafula lisadekwa, abantu abakaqoqa, umnyango wakavalwa. Iloko nganza kwethu esikushoyo namhlanje. Ngiyafisa sisheshe siphumula kwaloko esikushona, sikumemezela kubantwana bakaNkulunkulu bonke abalalela endaweni ezahlukahlukene, efike ey'ndlebeni zabo, nababona, nabezwayo, nabarejectiwe, nabakhulunywayo, nabahletshwayo, nabakhunywa amagama kuthiwa wesuke yini lona enganangane, olanda umuntu onengane eziwu-5. Ubatshela ukuthi ngenze kahle ngashada lona 5. Ubizwe kahle, wabizelwa kulo mshado una-5 wey'ngane. You are right on time. We are not proud about our past, but one thing we know, one thing for sure, ukuthi we are here in this kingdom on time. Asiyishayela izandla ukuthi suka kuphi, kodwa siyishayela izandla ukuthi sifike kahle. Hayi bafethu, khona ongizwayo mina, I know khona uzwayo ukuthi sithini. Asiyiqhenye ukuthi sukaphi, asiyishayela izandla ukuthi salala nabo bonke abafana, asiyiqhenye, asishayele izandla silale nawo wonke amantombazane, asiyiqhenye ukuthi sikhulisa intombazane saphika izisu. No, we are not proud ngakho, but one thing we know ukuthi sifelanga khona. Ilento esiyijabulisa ngayo. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi asitakula kulawo manyala, wasigeza, wasibeka le embusweni. Bayeke ke bafike la ensimini abakutshela ukuthi ulate, kodwa sebenza ngokuyikhandla nangokuyimisela, umnyango ungakavalwa. Ngenani bafethu, ngiyafisa ngonani siphumuleni isonto kusasa. Ilokho esikushoyo kubo bonke abazwayo, kubo bonke abalalele. We are right on time. We want to preach the gospel of the kingdom eyokwenza abantu bangayicondemni, eyokwenza abantu bangazizwe bebancane kunabantu angathi bona abangama-supervisor kaNkulunkulu, ngoba kulama synagogue nalamasonto esikhonza kuwona kunabantu abakwenza ufeela so small, uzizwa ukuthi actually awumukelekile la. Yibona ababelonga la because bona bangayintombi to, bona bangamatshitshi, bona bakaze beba, bona basona izigebengu. Siyabonga lobu bugebengu basilanda khona. Inkosi wasiyekela, wayesibona siyakhona kulobu bugebengu. Sifike kahle nobugebengu bethu, but one thing I know ukuthi sesiphendukile. Uthi uBarnabas ekhulumela uPaul, uthi, "No, umzalwane wethu uPaul," uma bembona bebaleka, uthi, "Umzalwane wethu uPaul usephendukile." Siyazi wela izinga elibandla elibulala, kodwa one thing we know ukuthi usephenduka. Wafika right on time uPaul, right on time. La khona kuphethwe amaqilo oPetru ababamba bayeke, babamba bayeke, walanda uPaul esigebengu eziqili njalo. Uyabona wena, emveni kwale gameko nala izolo ubuye khona, wena unesibindi esiright kahle kakhulu, ngoba i-exile uyayazi. Ngena nganza, kodwa ke sixoxeni ilokho esikushoyo namhlanje. Mlezo wethu wodwa ukuthi no one is late or early. Everyone who is here is right on time. Thatha ama-duties akusebenza sisi, sebenza mama, sebenza mfowethu kulesikhashana esincane, sebenza ngokwethembeka, sebenza ngokwethembeka. Uma uthi uyosebenza ngefoni, foni ukhulume ngayo. Uma ubizela ukuthandaza, thandaza, thandaza, qala zona lokhu kwethandaza kwakho. Uma uzizwa ukuthi izandla, iy'nyawo zokugijima ngisenazo, kodwa izwi lami liyomemezela ngithandaza, thandaza ngokwethembeka. Bayeke abagijima emgwaqeni, ba-right, ba-right. Mhlawumbe simemezela kanje, sigijima ngemthandazo abathile abasibheka apha ngemuva, kanti bona bacanta abenzi lutho, kanti bagijima kakhulu, sivutha nje yibo. Qhubeka lapho, vutha impela nje. Khona bangakwazi ukukhuluma, umsebenzi wabo sinikeza idatha thina sikhulume. See, we are working, all of us, we are working, kodwa what is more important, sebenza ngokwethembeka kuloko inkosi ekunikeze khona. Abanye abakwazi ukushumayela, umsebenzi wokuyoklina, hamba uyoklina ngokwethembeka, sula iy'tulo kube clean. You are working, uyasebenza, uyasebenza, you are working, but what is more important is to be faithful, remain faithful. Lithi Ibhayibheli, inkosi mayibuye efike isixhawule, ithi, "Well done, good and faithful servant." Ah, kuyabalwa iminyaka lapha, ayibalwa iminyaka nobusuku abu, ayibalwa iminyaka in this kingdom, but kudetermine ukuthi usebenze kangakanani ngokwethembeka. Remain faithful until the end. Qhubeka kwethembekeni, qhubeka emthandazweni, qhubeka kwenikeleni, qhubeka kusula iy'tulo, qhubeka ucula, everything lento obizelwe kuyo. That's why iBhayibheli lithi, umpostoli Paul, kuko konke enikwenzayo kwenzeni ngathi nikwenza kuyinkosi. Seva ngathi useva inkosi uqobo lwayo. Remain faithful, sebenza ngokwethembeka. Yekela indaba eminyaka, gaxa iy'ngane iy'khala, ubheke khona enkonzweni yoseva usimakade. Fike kahle ney'ngane zakho. Uma bekubuza ukuthi ubani baba lezi ngane, uthi lo uzalwa usibani bani, lo uzalwa usibani bani, lo uzalwa, bathi amadoda angaka ukuthi into zase-exile. Batshela ukuthi hayi, ezweni lokuthunjwa kuphilwa kanje, kuya khona ama-results lezi iy'ngane, kuya khona exile. Hawu mpho, uthi inkosi ingenzela umusa, ngifelanga khona, abanye sasihamba nabo basale khona, njengoba ngibona ngibuya nje, inkosi ingitakulile. Sebenza ngokwethembeka, ngaxa ingane zakho bathi ama-crayon, uwacrayon ushone khona, yoseva inkosi. Serve the Lord, sebenza ngokwethembeka kulesi sikhashana inkosi ekunikeza sona. Ingabi namahloni ngezolo lakho, sikwazi ukulishintsha. Babongela nalabo abanganalo, benze kahle nabo. Siyabonga ukuthi iy'nsizi zakuleli zwe awukazi ukuthetha, siyakubongela, wenze kahle nawe. Remain faithful ukuthi awuzwanga iy'nkathazo zakulo mhlaba. Kunezinto zalo mhlaba mokhe wayithesta, kuba likhulu ukuphuma kuzona. Siyakubongela mfowethu, wenze kahle, futhi siyakuthandazela ungaze uzizwe, ngoba mawakhe wanambitha kuzona awuphumeki kalula. Kwenze kahle, but there is one thing that we want to tell you: you are not better than us. We are all equal in this kingdom, and lo simsebenzelayo kwesiqhelisa njengokusebenza kwethu. Ungami ngobuntombi nobutshitshi nokushumayela nani nani, sebenza ngokwethembeka kulo sibizele ensimini. Banye bafike ekuseni, banye bafike emva kwasekuseni, banye bafike emini, banye bafike ntambama, kukhona bafike sekuyoshayiswa, but iguarantee sinayo, sifike ungakavalwa, sifike ungakavalwa bafethu, sifike ungakavalwa, sifike ungakavalwa, sifike ungakavalwa. Lokho esikubondayo, noma ngathi usihamba ngamadolo, noma ngathi wasihamba ngesisu, sifike ungakavalwa. Uthi uDavida, uthi uNkulunkulu wethu uyasiholela odwendweni lokunqoba. Lapha amaRoma uma ayempini ayolwa, abebelimala empini bebebuyiswa empini, bebelimele, bakhipha, abaphuma amehlo, abalimala iy'nyawo, balimele izandla, bebebuyiswa empini. Bese kuthi laba abasele balwa, kuliwa, uma benqoba baqeda, kwakunosuku uma sebebuyile laba amasosha aselempini, kwakunosuku le-celebration la kucelebrate impi. Bese kuthi laba abalimele empini babuyiswa, bebethathwa, abanye bequkulwa, abanye bephushwa, abanye badonswa ngezandla, bayiswa kuleya crowd ecelebratewayo. So that's what umpostoli Paul, uDavid ethi uNkulunkulu wethu uyasiholela edwendweni lonqobo. Sothi nathi kosuku le-celebration, amehla ngasekho, silimele, sineyingozi, siyofakwa, sibalwa njengabaqhawe. Lapha kubalwa eminyaka, kubalwa ngokusebenza ngokwethembeka esikhashana usinikeziwe ekulimaleni kwakho, noma kuthiwa wahamba kuphi. Remain faithful kulesi sikhashana onaso. Lokho sikumemezelayo, sifike right on time, we are right on time. Yilokho esikushoyo bafethu kubo bonke abantwana bakaNkulunkulu abalalele, abathi kube bengazi, no, kuba awusebenzi in this kingdom. We are right on time, uright, ufike kahle. Futhi umtshela nofuna ukushada, umhlalise phansi, webhuti, mina webhuti ngibuye exile. Mina lo uthi ngibuye exile, shuthi khona izinto engizaziyo wena ongazazi, okusho ukuthi uma uthi uyangithanda uzokwazi ukumela u-1 no-2 no-3. Athi yebo, ngizokumela ukuthi hayi, ngikhona sengikhona bhuti, singashada. Ungafihli ka, ngoba la ziyovuka khona zokwenza umshado wakho ube muncu. Uyofika wakho umshado, yomukela iy'ka zakho, batshele ukuthi angisekho right empilweni. You will be able ukuphila nokuhamba nomuntu ofana nami, athi akhululeka nami kahle, bengifuna nomuntu ofana nami. Uthi no, ngiyabonga. Right on time. Ah, bafowethu, sanibonani, sanibonani, sanibonani. Iloko sikushoyo ngani zakwethu. Ngenani sixoxe, ngenani, ngenani bafowethu sixoxe, ngenani bafowethu sixoxe, ngenani, ngenani bafowethu. We are right on time, right on time, right on time, right on time. Ngenani ngani zakwethu. Zama uku-accept ama-request la. Jesu Kristu. We mama uyaphila, mama Senziwe. Angize ngaze. Siziwe. Amen, ngiyanibingelela. Amen baba. Siyaphila njani? Awu Usiziwe. Kristu inkosi. Yebo. Yebo. Hayi Ngiyakwamukela, namhlanje mama. ungithintile. Ngithe mangifika ngafika ukhuluma indaba yami yazi la. Ya Hawu, Nkosi ngikuzwa yami. kahle mawuthi ngikuzwa kahle mawuthi badonsa abantwana bakho uhambe ngokuthembeka. Ya usho ukuthi ubuye empini nazi iy'kali zokusho ukuthi noma ngama-crayon kukhomba khona ukuthi ubuye empini kodwa unqobile ngoba nakho usuze wadonseleka kwi-kingdom. Hey sizobonga umusa yazi kuthi nje mangishare i-testimony yami ukuthi mina ngithe mangena last year ebandleni mangimukela uJesu ngingena ngikipitile mangena vele ngiza nama crayon wami ngikipita nomuntu ongenayo nje ingane engakaze abe nayo mangifika ebandleni i-first Sunday, i-second Sunday yami athi umshumayeli awukwazi ukuthi usindisiwe bese uyakipita. Ngathi mangibuya endlini ngitshela lo ngihlala naye ngathi hayi lapha bathe awukipiti ususindisiwe. Kusho umuntu ongakamukeli uJesu ngahlatshwa yizwi ngabuya endlini ngathi a bathe kuleliya sonto awukipiti. Wathi kanjani manje? Ngathi nje hayi cha nami ngisindisiwe manje angisayifuni indaba yomkipito. Ngathi mangiqeda Jesu. lapho ngathi angeke ngisakwazi. Yini kuthiwa uthi uJesu mayingena kuqhasha imkhizane akudingi ukuthi uze utshelwe umuntu ukuthi hayi yekela ukuthi uthi uJesu mayisengenile ngaphakathi uyo ohlukumezayo. So mase sengifikile akuthathanga even 3 weeks ngezwa ekusasa kwakhona uzubona ukuthi abafana abanemali kodwa bafuna ukusilobola athi kwenziwa njani kini ngithi mina yangazi athi buza ubhuti wakho ngithi uyadlala second Hey. week wabhala incwadi ekhaya kulele elilandelayo walobola sengikhuluma ngoNkulunkulu ukuthi mina ngempela ma udonsa lezi ingane ngoba ngangitete yayisasencane na 3 months ngiteta ngigijima ngihamba ngokuthembeka ngoba ngase sengizwa ukuthi manje lo nkulunkulu ngimomele. Jesu. Mangifika ngathi ngithi ngangiyitshela ukuthi yazi umdlalo ngangithi mhlambe nakhona izinkomo ziyojika endleleni. Ngangena ku fasting hey ngambona uNkulunkulu esebenza so selokhu ngambona uNkulunkulu lapho ngagijima so mawuthi nje wena thatha izingane zakho lezi ugijime nazo ngikhumbula la ngibuya khona ukuthi ngempela ngathi manginqobe empini uNkulunkulu wayesehlola inhliziyo ngoba lapha ngathi mina uJesu ngimukela nje ngoDecember uNkulunkulu sengenzele so mawukhuluma kanjalo engiyakuzwa ukuthi manje sifike ngesikhathi esi right asikakabi late okwethu ukuthi sithembakale sigijime ngoba lento kahle kahle ipersonal ayifuni ukuthi uhambe ugijime ngobungani ayifuni ukuthi uhambe untshethe ifuna ukuthi ugijime wedwa wazi la ubuya khona ngoba la sibuya khona asingenanga kalula singene ngempela imikhonto sisigijimisa singene singasenalihlo sesiyihudula nathi sesingenela ukuthi nje ma idili lenziwa nathi sibe sesingena phakathi. Hey yazi ma uvele wangithinta nje ngathi angikwazi ukuthula ngalo Jesu angikwazi ngempela ukuthula ngoba kukhona izinto engithi mangizibuka ekade ngizongena kuzo ngimbona uNkulunkulu ukuthi wangifihla kokuningi. uNkulunkulu ngathi mase sengingenile hayi ngiyayibona imkhizane iyaqhasha yabona ngangihlezi ngisho kuthiwa hayi. Umuntu akudingi ukuthi umtshele ukuthi yeka ini, wena umtshela ngoJesu. Athi uma sengenile uJesu emntwini, izinto ziyayiqhashela zona, ziyasho ukuthi kulo mzimba lo thina sakwazi ukuhlala kulo mzimba onjena, ngoba namadimoni nawo ayayiqhashela. Ngoba bathini? Bathi umuntu unedimoni, lithi maliphuma lilanda amaningi masurelaxile. So mawusho nje ukuthi ngempela kumele sigijime nayo lento lena, singakhathali futhi sihambe ngokuthembeka, ngoba into ebalulekile, lo nkulunkulu esimkhonzayo uthembakele. Kufuneka ukuthi thina sithembakale kuye kuze naye azosenzela ukuthembeka, simthande bese siyamsaba. Ungahambi ngokujwayela endleleni, ngoba into enza ukuthi sihambe sikhathale endleleni ilento yokujwayela ukuthi vele kwenziwa kanjena, kugcine kungasabi ukumesaba uNkulunkulu, kugcine sekuyinto yokuthi nje hayi, sengiyaya, uswenza i-routine. Kanti uma uzohamba ngokuthembeka, ugijima endleleni kaNkulunkulu, uNkulunkulu athi, "Yekani konke kimi," athi, "Mina ngiyanazi ukuthi ningakhathazeki ngokuthi niyogqokani nokuthi niyodlani, nina funani umbuso wezulu nokulunga," athi, "Mina konke ngiyonenzela khona." So endleleni molokhu sifuna izinto zombuso, uNkulunkulu izinto zomsebenzi wuye obhekayo ukuthi laphana wena uyawudinga umsebenzi, wena uyakudinga ini, ngoba kahle kahle into esesiyibhekile manje ukuya ekhaya ezulwini. Akukho okunye futhi esingakwazi ukwenza ngaphandle kokuthi sifune lo Jesu. And engathi esikhathini samanje asifuni uJesu, ngoba even izimpi sizozinqoba ngoJesu, even ukuyeka zona lezi zinto lezi amabhruko nani nani, uJesu ozobe sesiyekisa, ngenxa yokuthi uma usufuna uJesu wuye okwazi ukunqoba izimpi. Awusadingi ukuthi ulokhu uthi, "Ngicela i-protection." UJesu yena uqobo uyabona ukuthi lo muntu uyayidinga i-protection. Thina kwethu engathi singafuna nje ukuhlala ey'nyaweni zakhe njengoMaria. Ngiyabonga. Mama, siyabonga kakhulu. What a powerful testimony. Sisho njalo bafethu, khona abazwayo, khona abasizakalayo, khona uNkulunkulu abalaphayo. Kodwa sifuna uku-encourage bonke abantwana bakaNkulunkulu. Asine encourage yeni ukuthi hambani niyoganga. Sisho ukuthi wena ofikile ungayibetheli. You are right on time. Ukahle impela, ufike kahle impela. Ufike kahle impela, ufike kahle. Lokho esikushoyo siyakuxhawula, wenze kahle wafika nawe. Awukazi waba late, wafika ngalate, ufike kahle. In this kingdom, fika kahle impela. Baba uNkala, sibingelele mfundisi wami. Ngiyabingelela mfundisi. Bingelele labazalwane. Amen, baba. Egameni likaJesu. Amen, baba. Siphila ezinsukwini kulesi isizukulwane esifuna izinto zenzeke masinya masinya, loba isikhathi sikaNkuluNkulu singakafiki. Siphila esizukulwaneni la amadoda azibiza ngokuthi ngabafundisi echumayela okuthiwa yi-divine acceleration, azafanise lenceku kaNkuluNkulu igijima phambili kwamahashi, ishiya amahashi, afuna izinto zenzeke masinya masinya. Kuthi makungasayenzekanga ngaleyo ndlela, sokungani wena kawukholwa, sengani wena kawumazi umuntu omkhonzayo. Yebo. Siphila ezinsukwini la abantu abafuna izinto zenzeke masinya masinya, yikho begcina besiyathwala. Ikhumbula indoda eyayilochoko, indoda ihlala entabeni, uJesu uthi maye sehla kuleyo ntaba uhlangana layo. Indoda yayisikhitshwe emphakathini, ingasahlali ku-community, sihlala entabeni ngenxa yokuthi yayilochoko. Isikhathi sathi sesiright, uJesu wayibambile entabeni, wahlangana layo, wayiphilisa. Ma isikhathi sesifikile, akusela ndaba lokuthi usentabeni, akusela ndaba lokuthi ukuphi, umusa uyakufumana lapho khona. La ukhona. Khona osisi bakhona, osisi abathole umshado bedayisa ngomzimba. Basemshadweni lamanje, isikhathi sesiphelele, umshado wabathola bela abadayisa khona. Ikhona indoda eyahlala eceleni kwechibi for 38 years. Hayi madoda. Wena ukhaliswa. Yileso sikhathi osusihlalile, kumbe i-4 months, kumbe i-1 year. Ikhona indoda iyahlala 38 years, kwathi ma isikhathi sesiright, ukuphila kwayo kwayithola lapho. Hayi. Ukhona umama owahlala 12 years elomopho wegazi. Hayi bafowethu, we are right on time. Hayi. Engahambi emshadweni, engahambi emcimbini, iyayikhona endaweni umama nje uyayibona evalelekile. Isikhathi sathi sesiright, waphila. Abanye bayangena ku-relationship for 2 years, umuntu acomplaine, afuna ukuthi ngasethethwe, ngasokwenzakaleni. Uyakwazi ukuthi uJacob wahlala 14 years ukuze athole uRachel. Akuzange kube late, Right. Kwakuright. Right on time. uLazaro wahlala engcwabeni 4 days. Hayi man. Wabona waziwanuka, isikhathi sasesiright, uJesu wafika wamvusa. Hayi bafowethu. Ngisathi mina, bahlobo bami, lawo khona linda isikhathi esiright, awukho late. Sebezokutshela ukuthi hayi wena sutshiwe isikhathi, hayi wena sokwenzakale this, hayi sokutheni kungathangani. Linda isikhathi esiright. Isikhathi sikaNkulunkulu yiso isikhathi esiright. Unga fast tracka izinto, i-shortcut ayikaze yaba right. Indlela enqamulelayo ilezigebengu, indlela enqamulelayo ilameva, indlela enqamulelayo ilobungozi thizeni. Awukho late la ukhona, mhlobo wami, awukho late. Linda isikhathi esiright. Amen. Mfundisi wami, siyathokoza kakhulu, siyathokoza kakhulu. Sisho njalo ngane zakwethu ukuthi isikhathi seright, isikhathi sikaNkulunkulu. Isikhathi. Sisho njalo ngane zakwethu. Mfundisi wami, molo tata, Mr Singaphi. Be greeted, man of God. Siyabulisa tata. Molweni, molweni. Kuhle tata, kuhle, siyabulela inkosi nathi. Kunjani ngapho? Ah, sigcinakele tata. Yesu siphethe incebo. Siyabulela. Amen. Tata, manikhawulezise tata. Ya, siyabulela kakhulu tata man, nami kuhle akuvume ukuthi mandithule. Ukuba ngabana sifikile, sifike on time. Inkosi sifihlile, sifike ngexesha elililo. Noba sifike sinezivubeko, sifike sinemigruzuko. Sifikile, inkosi sithandile. Singabanye safika sixhaphe namasiko, sixhaphe yonke into. Kodwa inkosi yasinceda, yaselekelela, safika kulombuso. Akukho nto inhle esinokuyalatha emva. Hey, ungakavali. Akukho nto inhle esinoyikhomba esithi siyenzile yabangela ukuthi masiqualify ukuba ngabana masifike. Kusemalanga nje siphakamisa izandla, sifike kulombuso kaThixo umhle kangaka. Kungekho nto esinoyikhomba siyibambe ngezandla sithi sayenza, sasuke sayifumana nje lento mahala ha, njengoba kubhaliwe encwadini kaIsaya 55 lithi izani nonke nani ningenamali, izanothenga yonke into isimahla. Ewe, kuthiwa imali niyisebenzisa ezintweni kodwa aneneli izizwe, izani kule kaNkulunkulu. Sibonga ukufika tata man, sibonga ukufika singaqualifyanga. Yazi yanikhumbuza emva lento sasiyibukela kude, nikhumbula ndikhula sikoma primary siyibukela kude insindiso inhle ebantwini, siqonda ukuthi inoba ndingenza, kodwa lafika ixesha lento yakwanela nakuthi. Sibonga ufika tata, sibonga ufika, sibonga ufika, sibonga ufika. Uyazi sifika icango lungavalwanga tata, sifika icango lungavalwanga. Sibonga noThixo lo njengoba sifikile lapha kuye kungathuleki, inkosi iyazibonakalisa ngandlela zonke. Kunezwi enake ndalifunda elipha kwincwadi kaJohn chapter number 14 verse 21, lithi lowo uyamkelayo imiyalelo yam ayigcine nguye ondithandayo. Lowo ke undithandayo mna uyakuthandwa ngubawo, nam ndiyakumthanda ndizibonakalise kuye. Sibonga loo ndawo tata, noma sayifumana le nto singayiqondi, kodwa kwathi loo miyalelo mibini mithathu sayinikwa kwathiwa kuyahlaliwa kule nto. Xa sowufikile, noba ukhulela kwifemeli etyamasiko, noba ukhulela kwifemeli enyangayo, uyawashiya amayeza uthembele kuye uThixo, uthembele kuye uThixo, senze uthembele kuye uThixo, senze uthembele kuye uThixo, senze ikwayo. Xa sifika kule nto esathi usisi kwathiwa kuhlalisana, kwathiwa xa ufike kule nto awatya amasiko, awunyangi, awuhambi imicimbi, uyahlala uzigcine bucala, you just set apart yourself, ungazidibanisi naba bantu. Siyabulela ngokwenza njalo tata, inkosi yazibonakalisa kuthi, sambona ukuthi uThixo lo ukhona, uyasithanda. Sibonga loo nto man. Siyabulela tata man, siyabulela ngalombuso wasezulwini, siyabulela noba sasesinxila singabanye, noba sasesingamasela singabanye, sase sidlisela ngathi tata man ukuthi singomankazana, akho mankazana ngeke singawafumani siwafuna, kodwa umusa kaNkuluNkulu wasenela nathi, kwazalizwe lithi ingabonke bangasindiswa bafikelele kuyazini inyaniso, ngoba mnye umlamli phakathi komntu noThixo, ngumntu uKristu. Sibulela ukwamkela lo Kristu Yesu, wafika wawukwanela nakweyam impilo, zaphelela zonke izinto ngokwamkela uYesu. Asinangxaki ngokusiyaphila, noba bayanyanga, noba ngaba bayasithuka, kodwa le nto ikukwanele entliziyweni zethu. Sibulela le nto yasezulwini, le nto sibonga le nto, noba iyanyenjwa le nto, kodwa le nto ingamandla kuthi. Lithi izwi lenkosi, the message of the cross is foolishness to those who perish, but unto us is power. Sibonga amandla lensindiso tata. Ndingathetha ndophele indiphane, kodwa kuthi make ndivume, mandithi sifike ngesikhathi apha lo mbuso kaNkulunkulu akuvumi ukuthi masithule, kuthi make singqine sithi iyasebenza lento, ayikhethi bala lamntu, ayikhethi buso bamntu. Lo uvumayo ngenhliziyo yakholwe ubuYesu lona uyinkosi, uThixo wamvusa kwabafileyo, lithi uyosindiswa. Ayithi unamalini, ayithi kowena ukutyetye kangakanani, ayithi ngumntwana wesinana use-UK uphiphiphi, hayi, ithi le nto ukholwa nje ngentliziyo kule siba ukukholwa. Oh, siyabulela tata mani, siyabulela, siyabulela ma, siyabulela tata. Ayithi noba ungumntana wepremier, noba ungumntana kaminister, noba ungumntana kapresident, sikhwalifaya ngokukholwa kuYesu. Siyabulela kulo wahlatywayo, wahlatyelwa, labhatalwa ityala. Namhlanje siphila nje mahala, siphila ngomusa ngokukholwa kwinkosi Yesu. Nkosi yoxolo inisikelele tata mani. Kuhle kuthi manditsho ndithi sifike ngethuba elililo kulo mbuso kaNkulunkulu. God bless you. Hayi bafowethu, we are right on time. We are right on time in this kingdom. Sifike ngesikhathi esifanele, esi-right impela bafowethu, sifike kahle zethu, sifike kahle ney'kazi zethu, sifike kahle nama ethu, sifike kahle nayo lonke izolo lethu. Right, we are right on time. Eyi bafowethu, isikhathi esiright esifike ngaso. Sisinonhlanhla, sibingelele. Eyi bafowethu. Hallelujah. Sisinonhlanhla, ukhona? Siyaphila, siyaphila baba, siyaphila. Amen. Njani? Amen. Hayi bazalwane. Siyaphila nathi sisi. Akuvumi ngithule, akuvumi ngithule. Siyaphila baba. Akuvumi ngithule ngize ngasuka esitulweni ngama ngeyinyawo Nkosi yami. Ngibona ukuthi awuqha awuqha inhliziyo yami yaze yathinteka kangaka. Yaze yathinteka kangaka mangethe yo bese nginokusaba nginokuzijaja okuningi bazalwane ngizijaja kakhulu. Ngithi hawu Nkosi yami kodwa ngizokusebenzela ngamuphi umnyaka ngiphelelise entandweni yakho kodwa ngiyokusebenza kanjani sengikhule ngingaka. Hey bazalwane ke angazi ngithini ngicela ukubonga namhlanje ukuthi bekukhulunywa nami bazalwane bekukhulunywa nami. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi konke lokhu ebengikucabanga ukuthi sengimdala Nkosi yami kodwa ngiyofinyelela nini? Kanti ngifike ngesikhathi esi-right bazalwane, sifike ngesikhathi esi-right, sifike ngesikhathi esi-right. Ma ngithi ngiyayibheka le nto mangetho ikhulumayo ngiyathukwa ngizwe ngishayela uvalo ngizwe inhliziyo yami ishayela phezulu ukuthi kodwa Nkosi kanti wena unjani? Kanti Nkosi wena unjani? Hey bazalwane ngizijaje kakhulu, ngizijaje kakhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uthe masafikile empilweni yami sengibheka ukuthi kodwa Nkosi eminyakeni esengiyo le kodwa ngizokhona ngizophumelela yini? Kodwa Nkosi ngizokhuluma kuzwakale yini ebantwini? Kanti uNkulunkulu uyazi icebo lakhe bazalwane wangitakula yeyi usitakulile uNkulunkulu usitakulile la besikhona wasithatha silimele singena ngeyinyembezi phakathi singena sineyikasi singena silimele kodwa uNkulunkulu wafika wasibhandisha awu Nkosi uJesu awu awu mangiyathi hayi ngiyayibonga mina inkonzo yanamhlanje ngiyayizwa ngiyamuzwa kakhulu uNkulunkulu Ngiyamuzwa kakhulu uNkulunkulu ungibusisa kakhulu ingibusisa kakhulu bazalwane. Asingasahlehli singasabuyele emuva umuso ongaka wongasifanelanga. Safika uNkulunkulu asitakula la sitakula khona. Awu Nkosi yami sithi futhi asitakula phakathi kwamafemeli. Naphakathi kwamafemeli amafemeli uthi uyabheka bamazi uJesu kodwa uNkulunkulu wathi khetha wena. Awu Nkosi uJesu. Hayi bazalwane angazi ngithini, angazi ngithini kugcwele inhliziyo yami igcwele ukujabula ukuthi awu Nkosi. Noma sengineminyaka eyi-80 kusho ukuthi ngisayolishumayela leli vangeli noma sengifike ku-80 years. Awu ngiyathuka mangethi into oyikhulumile namhlanje inkulu, inkulu kakhulu, impela inkulu kakhulu. Siyobabamba abantwana bethu siyohamba nabo kunzima. Asisabheki emuva bazalwane, asisabheki emuva. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, angazi ukuthi mangithini ukuthi azange ukuthi angithethelele kuphela ezonweni zami kodwa wangikhulula kizo. Awu bazalwane ngakhululeka ngaba ngokhululekileka impela. Ngihamba nje ngihamba naye angisabuyele emuva mangithi ngibonga kakhulu uNkulunkulu akubusise nakini nonke bazalwane uNkulunkulu anibusise ngiyabonga kakhulu bazalwane. Amen. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu. Thina bangapha Pitori kuneculo elithi nayisali umfihlela ngemagetsi fela. Uyakwazi ukucula bafowethu bengaba ngiyatsho bafowethu we are right on time. We are right on the track. Sifike kahle siphakathi futhi akukavalwa siphakathi. Ningasikhomba nisikhulume nisho noma yini kodwa we are inside phakathi. Siphakathi impela nje uNkulunkulu sitakule ngesikhathi esifanele. Sifike nezikazi zethu siyazazi. Siyalazi izolo lethu. Endaweni masihamba sasikhonjwa ngamakhanda. That is our past and we will never change our past. We can't but we are right on time. Siphakathi bafethu. Sibonga ukuthi sifike kahle isikhathi esifanele. Ukwethu okubalekile mase siphakathi sisebenza ngokwethembeka ngokuyikhandla ukuyimisela kuleli thutshana esilunikeziwe. Khwitsi madumela sawubona sisi. Hayi bafowethu. Siphakathi sembusweni we are in this kingdom. We are in Amen this kingdom. mfabane. Molo. Ngiyakubingelela mfundisi nabalaleli niyaphila. Siyaphila sisi kunjani? Ay siyabonga. Hey namhlanje it's a very interesting topic because earlier today bengikhuluma noma wami sikhuluma nje and I'm like yazi mama ngabe kuya ngami mina personally. Ngiyamtshela wami ngithi "Hayi, ngabe kuya ngami ngabe indaba yensindiso yokusindiswa I feel like ngathi ngingayithatha ngimdala probably when I'm like 60 ngisho kanjalo kumama wami ngithi uma ngina 60 I feel like that's when because now I feel like I'm easily distracted izinto zasemhlabeni I'm still young ngapha I'm trying yabona nje so ngiyamtshela uma ngithi ay yeah sesiyakhuluma athi you know what. Indaba yokusindiswa, Nhlanhla, seyakhuluma yena indaba yakhe ukuthi yena indaba yokusindiswa, ubabakhe bekawumfundisi, umshumayeli. So uma yena wayithola vele asesemncane indaba yokusindiswa, and then masayicoca uyasho ukuthi hayi, mangiceda ukuyithola vele ngahamba, but ngahamba ngakhubeka endleleni endabeni yokusindisa, ngakhubeka ngahamba. Ubaba uma ngisesikolweni, umfundisi babakhe wa uma zange asaya esikolweni, waya ezweni and everything. Athi but njoma ngisakhula ngikhula noma sengikhubekile endleleni, because of i-foundation engayithola mina ngisesemncane, ngabuyela ekhaya, back home, ngayoxolisa kubaba, and then I went back to God, ngabuyela kuNkulunkulu, ngabuyela nje athi because I got the right foundation ngisesemncane, insindiso ngiyayazi. So ukuduka kwami, ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi azange ngiduke ngafela lapho, ngaduka ngabuya isikhathi sisesekhona ukuthi you know what, ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngele ngasithola isikhathi sokuyenza izinto emhlabeni. That's why namhlanje ngikhona ukukuxoxela wena ukuthi kuyenzeka so na so na so, so that nawe ungayenzi lawo maphutha, or noma sowayenzile, but then whatever uzokufica. So basically mas okay, athi ngibuyele ukuthi yasikhathi ngimtshela ukuthi okay, ngifuna ukuthola izinto sokuna ngimdala, ngina 60. Athi you know what, it's fine, but then inkinga, the trick, lento ongitshela yona ukuthi maku awazi ukuthi uzoshona nini, as young as you are, asazi ukuthi kufa kuyokufiqa nini wena. You might ukuthi ufuna ukuthola insindiso una 50, but kuleyo 50 ungafiki naku 50 naku 40, ufiqe. So you can't say that because you're not sure ukuthi uzofika kuleyo age ozofika kuyona, awazi. So ithathe manje vele uhambe nayo. Yes, it's hard and everything. We were just talking, I was very emotional today, so ngafonela uma ngimtshela ukuthi ayi, this whole thing, this life thing, blah blah blah. Athi no, ngithi I because masomdala I feel like ngathi so relaxile, awusazinaki into zasezweni kakhulu compared to thina abantu abasesebancane, sisafuna into zasezweni, siyahalela and everything. Athi no, ithathe wamayi because ukufa kwazi ukuthi kuyokufica nini. So umcela uNkulunkulu ukuthi no, Moya Ingcwele, ngifuna izinto ngisithathe ngesikhathi esi-right, yonke into uNkulunkulu nesikhathi sayo. So here na ngibheke incwadi kaHabakkuk, mololo ukukhuluma ngale ndaba, I remembered the scripture of uHabakkuk. Habakkuk was complaining to God, a-complain uHabakkuk athi kanjani wena Nkulunkulu uhleli ezulwini, ubuka amehlo, ubuso bakho bukhazimula njengelanga, ubuka kuyenzeka konke lokho kubi emhlabeni. So ngicela ungifundele yona ngesiZulu tu uHabakkuk, Habakkuk, ngiyacela mfundisi wami, ngicela ungifundele yona ngesiZulu. Habakkuk chapter 2 Yes, verse number 2. 3. Yes. Ngokuba umbono usongowesikhathi esimisiweyo, uphuthuma ekupheleni, awuyikukhohlisa noma ulibala, wolindela ngokuba uyakufika nokufika, awuyikwephuza. IsiZulu, bafowethu. Eish, yeah, nami ngase ngicelile ukuthi ngicela ngifundele ngesiZulu because yeah. So basically the scripture lethi uHabakkuk maka-complaina kuNkulunkulu, uNkulunkulu uyamphendula uthi mamela, ngiyakubona konke okwenzakalayo. But ngithanda la makathi, ngithanda ngesilungu uthi my time is not gonna delay. Uthi it might seem slow coming. Uthi but my time is not gonna be delayed. So basically the scripture is uNkulunkulu, he's not gonna delay. Yonke into kaNkulunkulu, it's on time. Ayikho into e-late, ayikho. Uyasho ukuthi noma ukufika kwami, it's not gonna be late and it's not gonna be late, it's gonna be on time. So noma sisendabeni yesikhathi ukuthi ya uNkulunkulu isikhathi sakhe asikho late. Because thina, yes, we complaining, buya uNkulunkulu, isikhathi, blah blah. You're like no, relaxani. Esami isikhathi asikafiki, and mase sifika angeke kube late or angeke kube early, but it's gonna be on time. So siyambonga uNkulunkulu njengoba usakhuluma baba Zwane, asambulele nje yazi imfihlakalo engaka ukuthi you know what, whatever we went through bekufanele kwenzeke ngesikhathi sesiyitholile. You spoke about the scripture sokuthi. Osophunyukile enkembeni angasabuyele emuva, angasabheki emuva. So siphunyukile sonke enkembeni. The Bible says ukuthi ngokuphenduka komuntu kwesono osodwa izulu liyahlokoma. So ngokuphenduka umuntu oyi-one, only one, uNkulunkulu asab only one kulo mhlaba ogcwele, so izulu liyahlokoma, kuyajatshulwa ezulwini, kuba mnandi, kuyenzeka a feast, izulu liyahlokoma, kuba mnandi. So uNkulunkulu uyafuna ukuthi siyenze kahle and uyafuna ukuthi yonke into ibe ngesikhathi sakhe. Isikhathi saNkulunkulu, it's not gonna delay. Into engayisho leyo ukuthi siyambonga uNkulunkulu. So esikhathini samanje siphila esikhathini sokuthi vele siyasijaja ukuthi eyi, ngisese-young, eyi, or ngisesemdala, ngeke ngisakhona ukufikelela in. So ngathi noma sekwenzekile, you spoke about the scripture saka uNoah no lo mntuza wakhe, umalume wakhe, ukuthi no khona basekakhuphuka nje ngamanzi, mathi uyakhuphuka ahleli phansi, waba ku-level yokuthi bakhona uku-communicate yena noNoah. So makamcela ukuthi amvulele, bengasakhonakali because ovulile uhambe nesikhiya, ovulile uhambe nesikhiya, uvalile futhi. So mase siyambonga uNkulunkulu ukuthi man, as noma sekwenzekile konke, but siyambonga ukuthi sele sabuyela emuva. And we were talking about indodana yolahleko. The word of God says ukuthi masekathathile yonke ingcebo yakhe, wayidla nezwe, and he came back, wabuyela emuva, wakhumbula ekhaya. The word of God says ukuthi ubabakhe makambona saqhamuka kude, it is wamhlangabeza, wamhaga. Makafika endlini, the Bible says ukuthi wamnika the best robes, wamnika the best shoes, wamnika the best everything. And yena usafila ukuthi uyazinyatha ukuthi no, baba, I'm not good enough to be called your son anymore. Usho kanjalo, but baba uthi no, you are my son. Into engijabulile ukuthi ubuyile ekhaya and uyaphila. Even though the brother was a bit jealous because uyambona ukuthi hayi, why baba in, but then baba was like no, siyambona ukuthi uyaphila, ubuyile and si happy. So kuko konke sekwenzakale, uNkulunkulu akuboni ikusasa lethu, izolo lethu, but uyajabula ukuthi siyabuya kuyena and siphenduke, bazalwane. The word of God kuma Romans, I think it's Romans 12, uthi ethembeni nithokoze, uthi osizini nibekezele, uthi ekukhulekeni niqinisele njalo. Ngathi singaqinisela futhi nasekukhulekeni, sithembeke, ngoba vele insizi siyandlula kuzo, siyandlula, but khona umhlabelo wamakholwa uthi ezinsizini zethu iso lakhe liyabona. So siyambonga ukuthi siyasibona nasey'nsizini zethu, but ensizini zethu uthi sibekezele. The Bible says ukuthi ukubekezela kwethu kuvimba izono ezinkulu, I think umshumayeli. So siyambonga uNkulunkulu, bazalwane. Ngathi singahlala kuyena, singasuki. Amen, bazalwane. Siyabonga kakhulu, sis. Siyabonga kakhulu, sisho njalo ukuthi asifika nga-late, bafethu. We are right on time. We are right on time. We are right on time. Nalaba ba request manje bafike ngesikhathi esi-right. Muruti wa ka, dumela. Sithi khwap khwap, bafethu, sithi khwap khwap khwap. Sha ngenduku eyisheshayo. Ngane zamantuwa. Muruti. Ke a dumedisa ka lebitso le matla la Morena Jesu, moruti wa ka, le kae? Ke hantle, ntate, o phetse? Ya, re phetse. Ke dumedisa le bazalwane bohle ka lebitso le matla la Morena Jesu. Amen. Ha e sa lo mphitlhela. Ha e sa lo mphitlhela. Nna ke maketse fela. Ke maketse. Ke maketse. Be reng ha ke le mobe ke le tjena, e ka ba o mpone jwang? Ee, a re late, re fihlile ka nako. That's what I was saying one day, ke re as long ke sa bona nkgono a ithekisa, a eme strateng a ithekisa, ke sa tjho gore ha o late, mme wa ka, ha o late, ha o so tlile, ha o late, hobane isilakwazane basingakasingazithengisa, abantwana bethu bayasithengisa. Kunomuntu oke waclaima wathi uJesu akafuni wonke ama-2000, wonke engakafunwa, kodwa hayi, salumphi isilokazane silonke, isilokazane singakwazi ungaziboni lapha emgwaqweni, ubona abajang abayonga laba basasezibona ukuthi umzimba usase-right. Kutsho ukuthi mase babuyile, base bafikile engqondweni zabo, uzofika uNkulunkulu athi kudala ukunika isikhathi, uphilile, manje woza yini? La umbusweni baba, kulo mbuso wethu la, wabona basingeke lento ukujaja, sizaba right kulo mbuso. UJesu azange ajaje umuntu. Kwaba nentombazane ezomwasha inyawo la, abantu bakhuluma bathi babe bamyazi, abe bamu kaba Jesu omuthi, kanti lo muntu lo ngumuntu omunye wrong, kodwa uJesu owasha inyawo zakaJesu. Wathini uJesu kuPetros? Wathi, "Wena ndifike lapha endlini yakho, azange uze la." Uvasa inyawo zami ngeenyembezi zakhe. Asikho late, hayi, asikho late baba. Andifuni uthatha isikhathi esithi kunabantu abasemuva kwami osalumphihlela, nna ke mbaketse fela. Moruti wa ka, re a leboha, re a leboha. Baheso, re fihlile ka nako, ka nako, re fihlile ka nako. Dokotela, the chief, the man from above, Mpostoli Abraham, asibingelele mfundisi wami. Ngenani ekhaya. Angazi ukuthi Ngiyazwakala. Dokotela. Hawu, siyabonga, siyabonga. Ngiyakuzwa mina. Hawu, siyabonga befundisi, siyabonga mholi. Hey. Cha, mina sengingenela nje khona umfundisi uNkala uvele wayiqeda yonke lento, kodwa ke khona indoda ishiyile, ikhona indoda eyathi seyigugile, seyina 75 years, uNkulunkulu wafika wathi ephuma ezweni lakini, ewuphume naseyihlotsheni. Lithi iBhayibheli wayiphi isithembiso okungawukuthi unkosikazi wagcina ehleka, eyitshela ukuthi Ubaba Abraham hayi lo. ijoke, angeke Ubaba kwenzeke. Abraham lo. Ya, hawu, hey, oh, mina ngiyazi le ndoda, kodwa ngiyazi ikhona impela yathi kwathiwa hayi ngeke lona, se unkosikazi wahleka wathi, "Hawu, mina sengiyisalukazi, nasekliniki bazongixosha musi." Ya, kodwa lithi iBhayibhili uNkulunkulu wasifeza isithembiso sakhe, okusho ukuthi hayi, kusase isikhathi, we are on the right time. Yeah, we are on the right time. Bengithi nje ngidlule lapho ngoba ngiyabona namhlanje no lady apostle wethu uready. Ake ngishiyele yena. Amen bazalwane. Amen. Siyabonga mfundisi, siyabonga kakhulu. Awu madoda, kungena umprofeti, siyabingelela yasezulwini. Ah, siyabingelela egameni likaJesu. Amen sis. Hayi, ngithanda ukubingelela abazalwane bonke. Eyi, siyabonga ukuthi yazi sesikhona, sifike ngesikhathi. Eyi, Phakathi uNkulunkulu wami, mntana. ayi muhle uNkulunkulu. Wasidobha la sidobhe khona, wasithatha la sithathe khona ngesikhathi esifanele. Awu uNkulunkulu wami, siyambonga uNkulunkulu, muhle bazalwane. Siyabonga nje ukuthi asindlulise nakulezi zinto esindlule kuzo. Asibe kule kingdom ngesikhathi, ngoba siyacabanga ukuthi ngabe singabanye abantu ukube safika ngalesiya sikhathi. Mhlampe ngabe ipride yethu kwelinye izinga, sijaja abantu ukuthi abafani nathi thina, kunezinto esingazazi, bona sebeyazazi, befikile kule kingdom. Sembonga uNkulunkulu ukuthi sifike ngesikhathi nakulesikhathi. So inhliziyo nami nje mawusakhuluma babuzwane, kunalento yokuthi masingasaphumi ke, sesikhona, sesicela ukuthi singaphumi. Ngelinye ilanga uJesu mayenza umfanekiso, uthi umfanekiso wezulu ufaniswa nezintombi ezilishumi. Lithi iBhayibheli, kepha phakathi nobusuku kwamenyezwa, kwathiwa, "Nangu umyeni." Lithi iBhayibheli, lithi bathi, "Phumani niyokumhlangabeza." Lithi iBhayibheli khona zavuka zonke iy'ntombi, zalungisa iy'bane zazo. Kwatholakala ukuthi ezinye kulezi eziyiziwula azinawo amafutha, zicela kulezi ezinye iy'ntombi, zithi, "Cela ukuthi nisiphe kwawenu." Bathi, "Hhayi, ufuna ukuthi awethu nathi ashode? E-e, hambani nela kulaba abathengisayo nani nosifunela wenu." Lithi iBhayibheli mabesaphuma wafika umyeni. Eyi Nkosi yami, masingaphumi. Ileyo nto nje senhliziyweni nami mawusakhuluma ukuthi sesikhona-ke, sesifike ngesikhathi, kodwa uNkulunkulu akasisizi ukuthi singaphumi, ngoba masiphuma uyafika umyeni. Lithi iBhayibheli umyeni mayesefikile wavala. Ziyabuya zithi ziyanqonqotha, uthi usuke sufikile umyeni usuvalile, umnikazi womnyango, usunalaba abangaphakathi. Masingaphumi nje, leyo nto nje egcwele enhliziyweni yami mawusakhuluma ukuthi eyi khona sesifike ngesikhathi, asisale sesihlala sekunjalo, sesifikile ngesikhathi. Makungenzeki singabi nesho lokuthi sesike safika, sayuzwa i-taste yokufika ngesikhathi ukuthi imnandi kanjani, bese sithi ake siphume. Nginalento nje ukuthi uyofika umyeni usaphumile bese uba late. Ya, kuzowenza ukuthi afike umyeni usaphumile wena bese uba late kanti wawufike ngesikhathi. Siyabonga abazalwane. Amen. Siyabonga kakhulu sis, siyabonga kakhulu bafowethu sisho njalo. Siyayithatha le advice kasis, very powerful ukuthi as much as we are here on time, but what is more important ukuthi singasaphumi bangani zakwethu. First Corinthians chapter 10 verse number 1 uthi umpostoli Paul, angithandi ukungabi nalo ulwazi ngokhokho bethu. Ukhuluma ngabantwana bakwa-Israyeli. Uthi uNkulunkulu ma ethumela uMoses eGibhithe wabakhulula bonke, wabavulela ulwandle olubovu bonke, badla imana bonke, wabaphuzisa amanzi edwaleni bonke, wabenzela zonke izinto, bayabona iy'mangaliso zikaNkulunkulu bonke endleleni bahamba noMoses. Besathi kodwa umpostoli Paul iningi labo alingenanga ezweni lesethembiso. As much as all of us we are here on time, but some of us will never make it. Laphaya uIsrael ehamba ehlane, iBhayibheli lami lithi emini bebesibekele ngensika yo ngefu. Ilifu lali represent umoya ongcwele, lirepresenta neumbrella malishisa ilanga. Uma lima ifu emini, uma limuva ifu, Israel wonke kwakumele amuve. But sithola ukuthi uIsrael uma ifu limile, uIsrael wayephuma evakashele ezinye izizwe ezaziwo omakhelwane labe behamba khona. Lithi limuva ifu le, abanye babantwana bakwa-Israel abakhululwe eGibhithe basala endleleni mhlabe ifu limile, bavakashela ezinye izizwe. As much as we are here on time, as much as singafelanga emanyaleni, as much as safika nezika zethu, as much as saseyintombi nto, as much as saseyinsizwa nsimo ohamba ukuthi nsi nsi, as much as wena ungakaze uboshwe, as much as wena ungakaze ulala nenye intombazane ngaphandle komkakho, as much as ungakaze ulala nenye indoda ngaphandle komyeni wakho, wenze kahle na ufike ngesikhathi. But kudetermine ukuthi uzohlala yini la kuze kube sekugcineni na. Uthi uJesu abayobekezela kuze kube sekugcineni. Kuyiqiniso impela, sifike impela esikhathi esiright, kodwa kukhona abathi masalindile, abanye bolunguza ngaphandle, bothenga amagwinya, bofuna odrinki, lisuka ibhasi. Abanye lithi lisuka ibhasi, banezikhwama bayishiye ebhasini, kulahleka yonke into ngoba bathi basalindile. Abanye bathi bayochama. Sifike kahle sonke impela, isikhathi sifike ngesikhathi esiright, but the question engamele singabanayo ebusuku ukuthi you will be able to wait kuze kube sekugcineni na? Iloko counter ngabe usanyakaza ngaliduma noma yinini ibhasi. As we speak, lingaduma noma yinini, kube umlando. Sengivala. Ofunda incwadi yokugcina kaDeuteronoma, kunestatement esibuhlungu kabi lapha esikhulunywa uNkulunkulu etshela uMoses, very painful statement. IBhayibheli lithi uNkulunkulu wathatha uMoses wamkhuphukisela phezu kwentaba. Sibuhlungu lesa statement, the last chapter kaDeuteronoma, I think chapter 34. Wathatha uMoses uNkulunkulu wamkhuphukisela phezu kwentaba. Lithi iBhayibheli wamkhombisa iKhenana ney'ndawo zangakhona, wathi nanti izwe engalifungela oyihlo ukuthi ngizobapha lona. Uthi kodwa I've got a report for you ukuthi wena kodwa uyi kungena. Singakhi isikhathi uMoses waspenda ehamba ehlane, hlukunyezwa abantwana bakwa-Israyeli, ekhandla ngomsebenzi wenkosi, kodwa kune report sekuzowela kungenwa ezweni lesethembiso wanikezwa sona uMoses. Kuthiwa ireport engiyiphethe embi ukuthi angiwaqamba amanga, nanti izwi. Wamkhombisa izwi lesethembiso, wathi okubuhlungu ukuthi wena uyikungena kulo. Khona lento esiyikhuluma ngelina abayikhombela eduze, bathi kwamenyezelwa ngezulu, kwamenyezelwa ngekhaya lokuthula la khona ubumnyama nokukhathazeka nezinhlupho kungasekho. Bekukhomba bekude, abanye belapho. Singifike kahle sonke ngesikhathi esifanele, but laba boyobekezela kuze kube sekugcineni bona bayosindiswa. Ungabe usanyakaza. Hlala phansi. Le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe. Ngokhona lo ngakholwa siyathemba ungenelo kuzofunda aye kuphikisana. Nganza ukuthi siyabonga. Nokuba siyakhuluma sizwe inkosi, nokuba siyashumayela sizwe inkosi, konke sikukhuluma selekelelwa uNkulunkulu ela. Siyayibonga imikhuleko yenu, siyabonga izeluleko zenu. Ngaphezu kokushumayela asiphendukeni kuko konke sehluleka kukho. uNkulunkulu esitakula. Hlala ngisho sikudinga kakhulu bafethu, asisho ukuthi sikubambile kodwa siyakhohlwa ngokusemuva silulela kokuphambili. Siyathemba bafethu usuku ngolwesibili mhlawumbe ubuhixi hixi benetwork angeke ibuke bekhona ngoba sesisesazama ukuthi akutholakala iWi-Fi ke bafethu, umuntu afe kube kanye ke ukwenzela ukuthi konke kusebenze kahle, kushumayeleke kahle, ivangeli silimemezela ngesipindi. uNkulunkulu asasibolekile ithuba lokuphila. Bafethu ngiyanithanda nokuba le platform iyaqhubeka is because ukhona wena. Ukuba ukho wena ngaba le platform ayiqhubeki. Nathi lo life wethu siuqale ngesikhathi se-right, kanti kwakuzoba khona wena, kwaba khona nami, kwavela kwaba u-one. So asiqhubekeni bafethu simemezeleni ivangeli. uNkulunkulu asalibolekile ithuba lokukhonza kulamakhaza bafethu nembatha kuyabanda bangani zakwethu. Thina nje ugesi siwubhubhudla udula iy'nyawo seyi-ayisile la phansi lo muntu ehlele esihlalweni. Kodwa siyabonga kakhulu bafethu, ngiyanithanda ngothando lukalove. uNkulunkulu agcina agcine lokholo lwenu. Simemezeleni bafethu esikholweni, umqhele siwubheke kuKristu, yena sibekele umqhele wokukholwa kuzo zonke iy'nqinamba ney'nselela kuko konke esihlangabezana nako. Ziningi izinto esihlangabezana nako, kokunye sikukhuluma umuntu uzafela ngaphakathi, but keep on pushing until the end. uNkulunkulu silindele ngale ngaphesheya komfula, silindele ukuthi sinqobe phezu kwazo zonke izinto esihlangabezana nabo. Bafethu nilaleni kahle, uNkulunkulu umusa nibusise, nginithanda nonke ngothando lukalove. Good night bafethu, nilaleni kahle egameni likaJesu. Siyabonga. Ngicabanga ukuthi ngizoyidownloada manje le lukuzane ngiyi-uploade ku-YouTube. I think kumele ngiyibhale ngithi we are right on time, sifike kahle, we are right on time. So ibhala kanjalo ku-YouTube bafethu, nilaleni kahle, siyabonga kakhulu egameni likaJesu. Amen.